South Africa siyabingelela kuphinda kuplan khona ngeendawo umduduzi ngwamkhwanazo nibingelelayo sivela kwenhlangano yithule leni organization ke sinibekela ngaphansi kwale ngosi yethu esihloko sithi ke abantu bayagula cha bafethi sebusuku impela njengoba nibona nje asilele ithule leni ke imele ke abantu abalusizi abasuke bezocela ke usizo kuthina namanje siphumule nje ekhaya ngoba nantu usizo likadadewethu ke okuthiwe kunzima kena kuyacela ukuthi sizozwa ukuthi ukhala ngani ngoba usumemezele umuntu esimame izwe lethu South Africa sisesikhathini la khona ke izinto zobumnyama lezinto zokuthakatha zidlange kakhulu la khona ezinye zenziwa ngabantu bezenza ngenhloso bezenza kulabo abasuke befisa ukuthi ke babajezise ngemisebenzi yabo yokuthakatha udadewethu kungomunye ozithola esenkingeni ngomendo wakhe ashade kona la khona kunezimo ezingasahambi kahle empilweni kuyena la khona okucaca khona ukuthi ke mawuyibheka izinto zokuthakatha noma ngathi nje zokuthwala but ke udadewethu khona ke uzosho ukuthi ke ungubani nokuthi ke ukhala ngani lokho athi ethuleni ngicela ukuthi nginize ngizonilandisa ukuthi ngikhala ngani ngicela usizo kuphi nakephi sawubona sithi yebo sawubona boss siyaphila njani ma siyaphila noma singaphili ngicela umphamisele izwe ma siyaphila noma singekaphili bodi yebo bani igama sisi igama lami nguzandile ngwakalanga isibongo ngishadele kaBlos yebo mshada ngampunyaka ngashada ngo2011 yebo kodwa ubaba bese sina 18 years kahle kahle besihlanganisa nje u20 years sindawonye ubonjani nje umshado wenu noma uthando leni mongalo belu right beku right nje emshadweni wethu ngeke ngize ngiqamba amanga beku right nahlangana mhlawumbe usakhumbula ekuhlanganeni kwethu sahlangana nje emhlabeni ngoba kuyahlangana sinelisiwe deep lapho kodwa nje sahlangana okusho ukuthi eintombini zonke zazikhona emehlweni akhe wagcina ekhethe wena ukuthi ube umama wekhaya yebo wazizwa kanjani nje ecela umendo uzomshada ngajabula kakhulu yebo yebo abantwana besenina bemshadweni yebo sinawo okay esinayo ophilayo uyedwa abashona bawu4 abantwana bethu bebeshona akwaba ama-twins ashona bese kuba nabafana bawu2 bashona sobagonile noma bekuba ama-miscarriage lo omunye umfana washona nje mina sengimgonile ngangimthole ngoDisemba 1 washona ngomhla ka14 February nxasi kwaba yedwa phela waba yedwa phela intombazane ena13 yebo yebo isupport ubenjani ubaba mhlambe ezimeni makudlula abantwana bekusupport bengisupport yebo yebo okay umshado njengamanje unjani umshado uyabheda ukutshela iqiniso nje bhuti uyabheda uqale nini umshado ukuthi ke ubheda uqala komshado nje kwethu ubheda kuqale ngo2023 laqale khona nje ukuthi kube nzima kakhulu emshadweni wethu ngo2023 ngabekezela nje ngiba nalokho yabo noma bengigula njoba izathu senze ukuthi ngize nginibize kodwa bengihamba nakho la eqale khona ukuthi kube nzima kakhulu ngo2024 kwenzakalani cela nje uthathe isibindi sesi ngiyazi kulukhuni khona angazi nokuthi ngizoqala ngakuphi ngithini ngigulile bhuti uma ngigula ngena ngiphume ezibhedlela ngingazi ukuthi ngiphithwe yini abese ethi ena ubaba kwami ngiba nento engiluma eswini engihamba eswini singeni ikhuphuke nje angitshela ukuthi ena bese ethi kumina ena Sithandwa ngicela sikhulume bengibiza ngoSithando besibizana kanjalo nje kuSithando ngicela sikhulume yazi ukuthi njengoba ugula kanje imina ngifuna ukuxolisa kuwena imina owenza ukuthi ugule njengoba ugula kanje nginga understand ukuthi usho ukuthini ngithi mina uwena ngani athi ena kunentombazane engalala nayo
ngenza iphutha ngaganga. Khona intombazane engalala nayo, yakhumbula le ntombazane wangibamba nayo. Khona leyo ntombazane ngambamba nayo. Wathi yakhumbula le ntombazane ngathandana nayo. Angizange ngize ngithandane futhi nayo. Kwaba nje one night stand kanti ngizombamba vele. Wathi le ntombazane shuthi yayinenyoka. Kumina wathi kwaba intombazane abahlangana nje ngobusuku obodwa balala. Shuthi wathi le ntombazane kanti inenyoka. Manje ngabuya ngathatha leyo nyoka entombazaneni, ngabuya ngeza nayo kuwena. Ngangamuzwa bhuti ukuthi uthini mesho njalo. Angimzwanga, ngathi angikuzwa ukuthi uthini. Wathi ngisho ukuthi le ntombazane engalala nayo ngabuya ngeza nayo yayinenyoka. Lento esesiswini kuwena inyoka. Kube nzima. Ngithi mina sonke lesi sikhathi asena ubekade lokho esaba ukuthi angitshele ukuthi nginyoka le engidlayo esiswini njengoba ngigula ngalendlela le engigula ngayo. Wasethi ngicela nje ukuthi ngixolise kodwa engikuthembisa khona ukuthi ngizokusiza ukuthi ulapheke ube right usinde. Ngizocela nje ungixolele sithando sami, ngiyaxolisa. Kwaba nzima, angifuni uqamba amanga, kwaba nzima ngalendlela leyo. Ngoba umuntu uyamthanda, ngimthanda. Ngaxola kodwa ngilimele khona kunjalo ngoba wayengisupporta engisa-ke enyangeni. Mina wayengithatha ngise enyangeni athi asambe siye enyangeni ukuthi sihambe siye lapho. Athi asambe siye lapho, sihambe siye lapho. Ngikhumbula nje lokho kokugcina, akona okugcina ngangise esibhedlela. Yena esemsebenzini. Usebenzela anganoma ngasho usebenzela kuphi province. Usebenzela eMpumalanga. Okay. So wayesemsebenzini, ngamfonela sengisesibhedlela, ngathi sengisesibhedlela lento ibisingivuke kakhulu esiswini, ibingekho enye indlela engizokwenza ngayo. Wathi hayi esibhedlela bengamele ukuthi uye, ngiyeza mina. Weza esibhedlela wafika shuthi ngangigula ngalendlela le. Sengifake net noma drip awuthunga lana ngala. Wathi uzongicelela ipass out. Ngathi mina kanjani ipass out, ngigula kanje. Uzobachazela wena odokotela ukuthi ngicelela ipass out ngoba njengoba ngixhunye nemshini kunje angiboni ukuthi bazovuma. Shuthi akhulumeke nabo ke njengokuthi umyeni wami umekhuluma nabo bazovuma vele ngoba wangibuza ukuthi bathi babonani. Ngathi mina bathi ababoni lutho. Yabo, kodwa ngiyagula, iBP aphezulu, ngiyadliwa nala ngenza ama x-ray yonke into kodwa ababoni nix odokotela. Wafika nangempela, wathi umefika wangithatha wangisa ku baba thizeni ke wakhe. Wangisayinela ngalo lelo langa lelo, ngasayina ngaphuma. Sahamba naye wangisa komunye unyanga ngengikwazi ngumusho. Wangisa khona lo baba loyo. Ngephi lo nyanga? Ikhona la eThekwini. Wangisa kuyona leyo nyanga leyo. Kodwa kuthuqhela nje kancane. Wangisa kona lapho. Masifika lapho athi singeneke la kunoguqa, singene khona bese ethi ngingene. Kwasho ukuthi yabo uguqa ungena ngamadolo. Ngipanekile la eswini ngicela ukuthi ngicela hlamba ngene. Yena athi hayi ngena zami. Ngingene nami ngizami. Ubaba lo besethi hayi mama lento ekuphethe ayidinga odokotela, ifuna kukhishwe le nyoka le ela kuwena esiswini, ngizokusiza mina. Athi lo baba lo okay. Umyeni wami athi ayikho inkinga. Bese ethi ubaba lona uyiphethe inkomo yami esho kumyeni wami. Athi umyeni wami ngiphethe, ahambe abuye nayo kwakuwo 100. Wathi umeyisho athi kwaku 75,000 yena lo mali le ngoba yayiningi vele. Wawukhipha lo 7 ngathuka lokho ngoba angazi mina ngize ngibona inyanga ikhokhela imali engaka, yabo. So besethi asho ukuthi bacela ukuthi sihambeni siyothenga izinto. Kwathiwa asambe ngiyothenga. Babala kwathiwa ngothenga ihawu, umkhonto, ingubo emhlophe, indwange emhlophe. Kwathiwa ibe u3 meter. Nenkukhu, angisakhumbula inkukhu yayinjani kodwa yayikhona nenkukhu. Sihambe sibuye lapho
siye kuphindele bese ngithi mina ngiyacela bandla ngoba ngiweak kunama culture la ngithi ngicela ukusala mina kunokuthi sisukele siphindele ngoba kathiwa isedalton la so ithola khona lezi zinto ngathi mina ngiyacela bandla sithanda ukuthi uhambe mina ngizosala la bese ithi inyanga yakhe fanele kube uwena ohambayo uye lapho ngoba lezi zinto ufuna mayisuka kulomuntu lo esithenga kuyena zize straight kimina zibanjwe ngithathe mina yabo okay ngicela amanzi okuphuza endlini ngicela amanzi bese glass ngithi mina siphe ngojeke neglass bese ngithi mina hayi kulungile ngithi mina kodwa nginga understand nalokho ukuthi kanjani but ngivumeke ngihambe ke sihambe sibuye masibuye nguthatheke lo mkhonto ihawu nomkhonto hayi umkhonto lo mkhonto wenziwe ngeplango ngiyabona nalento engathi iqabanga lokho kuyilentuzana ukuwukhuni yebo sikuthathe lezo zinto ebese siqala siye ngasomfuleni kunomfula lapha ngalapho singeniswe lapho emfuleni uma singena lapho kulowo mfula lowo bese ethi ubaba lo angigezwe keke lapha yana ngoba khona nenkukhu mixe nemithi zonke lezo zinto ngigezwe bese siqeda lapho bese ethi uzostedela thina nomyeni wami ebese mina ngizokhumula lezi zinto lezi engigqokile bese ngigqoke lentuzana le ndwangu le khumbula ngibebethe ngithenge u2 meter u3 meter wendwangu emhlophe 3 meters bese ngibe nokuthi mhlambe khona kusazokwenziwa ngiphinde ngigqoke impahla zami ngoba bengaphethele usoko okushintsha athi ngibuze mina umyeni wami ngithi mina ngizokwenza njani angimuzwa kahle yabo ngoba nje ngangididekile vele ngangekho right athi uthi uzokhumula yonke into uyiphose lapha yana umfula nje omncane yabo athi uzokhumula uphose lapha yana ngithi ngiyishiye bese ngiqokani athi uzohamba ubhince le ndwangu lemhlophe le ndwangu le ngibethi mina ukubungasho ngani mhlambe ngiphathe into yokushintsha lapho ngigqokile ingubo ubra itight nje yonke into bathi angikhumule konke usale nje ngisale ngakanje njengoba bese ngibhinqele lentuzana lo ngicela ibambe nangamanzi yabonga ngikhumuleke bhuti ngikhumule yonke ke leyo nto leyo and lapho ngangifake nganoma ngasho yini ngangifake nane paint liner yonke into ngifuna ngikhumule yonke into ne paint yonke into ne tight ngikuphose bra yonke into ngikushiye lapha yana ngibhinqe lengubo nje angikungithuku kungikhathaze nalokho kodwa nje nginganaki isihlambe indlela alapha ngayo noma kanjani angazi sihambe asikekoqedi lapho ngitshela mina ngitshe sesiqedile bese kuthiwa sorry kancane manje bese kuthiwa siya entshanga edamini ngithi mina edamini sentshanga ngithi mina kodwa mfethu bese ngesikwenze nokunye mhlambe kusasa ngoba nami ngiweak angikho right ngiyacela bandla athi hayi salusubekezela nje sithandwa sambeni sidwebe bhuti intshanga musidlula i-toll gate shona le ngathi uya ngasempophomeni lempophome esentshanga sihambe singene masifika lapho sifike khona idamu masingena lapho bese kuthiwa ke ngiyo lahla ke leli lentuzana ke manje leli hawu leqabanga leli angeneke umkhulu athi akhulume ke ilanguage engangayizwa akakhuluma ngesizulu akhuluma ilanguage cabanga mhlambe isuthu noma yini akhulume leyo language leyo ashashe besethi nawe mama sondela ngisho sina ngiyasaba mina ngijwayelwe impophoma nolwandle athi hayi ayikho into ezokwenzeka sengikhulekile sondela ukhulume ukuthi konke ukugula okungiphethe akusale la ngiliphose ke bese uyaliphosa leli hawu leli nomkhonto zonke lezi zinto ukuphosa nabese uyahamba ungasabheke emuva ngibuye ke ngikwenze lokho ngibuye sihambe siye ekhaya masifike ekhaya kwangathi angizange size silale
iqale phansi lento le asilalanga babuthuleleni inhlungu zithi ngila naye ubaba ukhona lo wakwami athi hayi yazi indaba mhlambe ngoba kade siye lapha izinto esenzile sinikeze isikhathi before sihambe bese kuthiwa ena sifuna ngiqale endlini siyogquma sisuka edamini siye endlini siyogquma manje mhlambe la yebo mhlambe lapha ngagquma mhlambe ka4 hayi kanye hayi kabili more than 3 sikhatsini sekulate vele sekuvele kulate hayi ngize ngihambe ke siqede ukugquma ngoba sasuka nje siqala kuba mnyama safika ke ekhaya masifika ekhaya nje kube right inkinga yaqala nje ebusuku lento ibeba mandla phansi kobusuku kubuye ukugula ukuthi ngila babuthuleleni kusugula la ngimvusa ubaba lo ngize ngigcine sengisebenzisa namaphilisi lawa engangiwathola esibhedlela ngoba sengenzela nje ukuthi ngithola ukudrageka ngilale ngize ngigcine ebufikile ubuthongo ngilale kube ngathi kuba ngconywana ke kulezo insuku ngengiqamba amanga kwaba ngathi kuba ngcono kuphinde kuqale phansi ngiphinde silokhu sizama ke futhi abanye abantu nabathandazi sihambe nje sizama usizo singalitholi bayisha abanye bethi ena into ekwena sizi into eyatholwa ngaphandle emazweni angaphandle and umuntu ongakulapha lezi zinto lezi umuntu wangaphandle ngoba lezi zinto ezenziwa ngezinto lezi efakwe kuwena into yenziwa ngabantu bangaphandle qale lapho ke ngibe nenkinga ke ngimtshele naye umyeni wami mangithi ngicela uke endaweni ethile khona umuntu okhona la sihambe siyozama khona still lutho kuze kufike ngelinye ilanga athi ena kunomunye futhi asemtholile umngani wanyanga le before nje lapho qale kube nezinkinga ezinkulu ke babuthuleleni wayengekho esemsebenzini ngilele ebusuku ngizwe umbhedo uyabanda ngixa ukuthi yini le ebandayo ngivuke ngikhanyise mangithi kugcwele impethu babuthulelene embhedeni engilele kuwona hayibo impethu ziqhamukapi ngiphinde ngikhanyisa ilight lekhanya kancane bese ngikhanyisa le enkulu ilight nginezingane la ekamereni kodwa ekamereni lazo yena akekho hayibo mangithi ngiyabuka seyihamba ngisho nala kimi angazi ukuthi iqhamuke kuphi zigcwele konke la ngifake i-night dress encane ngimfonele ngaso leso sikhathi ngimtshela ukuthi kwenzakalani ngimenzele nevideo ngimthumelele athi ena hayi sebenzisa izinto lezi ezikhona ngisazi asikade siphume kiphi inyanga sebenzisa lezi zinto lezi ezilapho ngizoza lapho ekhaya kusasa nangempela futhi afike ngakusasa afika abone ukuthi kunjani athi uma efika athi ena ngizothatha ngikise kumngani engizothatha ngise eNelspruit kumngani wenyanga yami ngithi mina ubani lo oseNelspruit athi ena umngani wenyanga umngani omunye abasebenzisana naye lo mobo lo 75,000 yebo athi ungisa eNelspruit useNelspruit sihambe babuthulelene siye lapha eNelspruit ngithi mina ena angithandi ngaqale nganqaba ngathi angithandi ngoba ngi-understandanga indlela ekusetshenzwe ngayo ngizokusho lokho angeke ngize ngikufihle ngathi ngeke ngcono sizame omunye umuntu athi lalela uma kuukuthi awufuni ukuya kulenyanga ungaphindi ungitshela ukuthi uyagula ngeke ngisalokhu mina ngitefelwa wena la ungitshela ukuthi uyagula uma ungafuni ukuya la ungaphinde kungitshele leyo nto leyo mina ngiyahamba ke ngiya kuyona inyanga uyokwenza nenyanga engagule angimazi ngithi ke mina ngithi mina ena okay kulungile ke sizohamba ke sihambe okay cela kokhumuya South Africa ke izimo ke lezi ke esezikhona kubantu besimame qaphelani bakwethu ukuthi ke ningene othandweni olunjani khuluma zisukumele ume ngeenyawo zakho uma ubona ukuthi
lapho khona sekuqala ukuthi kwenziwe izinto ozibonayo na ukuthi lezi, ngoba la mo uzobekezela kuzoba worse kakhulu. Ungabe uyintombi, ungabe umama wengane, ungabe umakoti. Uma usubona ukuthi lo osebudlaleni naye noma ngabe nihlangene ngayiphi indlela, kodwa usuyabona ukuthi sekuqala izinto ongaziboni kahle, musukuhlaliswa mhlawumbe ubumnandi usabona nezinto ezobukhazikhazi ezikhona, sukuma kungaze kube late. Ngoba abantu njengamanje abeza ley'nkinga uyabona ukuthi sekonakele kakhulu, but-ke singeke silahle ithemba ngoba bakhona abantu abeza nalo usizo kulezo zimo abasuke-ke sebengene kuzona. So-ke udadewethu-ke bengisamnika i-break ukuthi ngicela ukuthi akhokhe umoya ngoba ngiyambona ukuthi usathuthumela, yebo. Sesingaqhubeka mama? Yebo bhuti. Okay ma. Shuthi-ke sihambe-ke siye elentuzaneni. Before kwenzeke lokho kugula, ebesethi kumina bengihamba ngemoto iTigwane, besethi hey mama sengikuzwise kakhulu ubuhlungu, ngicela ukuthi ngikushintshele imoto ohamba ngayo. Nje ngifuna ukuthi ngikujabulise ngoba usubuzwe kakhulu ubuhlungu. Kuningi kakhulu ubuhlungu usubuzwile. Ngicela ukuthi uhambe nje noma iyiphi imoto oyithandayo, ozoyithanda nje ezokujabulisa. Ngithi mina ayikho inkinga, ngihambe ngika BM eMhlanga, ngifike ngisho ukuthi nansi imoto engiyithandayo iBM X4. Usagula njalo? Yebo, angithi lento ogula ibingenzeki njalo. Ngisho khona ukuthi kodwa yebo bhuti. Ujajulisa khona usagula? Yebo bhuti, ashuthi na indlela yakhe ukuthi axolise. Yebo. Ebese ngihambe nangempela simoto-ke ngithathe-ke nami ngijabule. Ngibonge futhi ayithengele imoto. Yebo. iBM X4. Yebo. Ngibuye ngijabule nje, kodwa ukugula kukhona kuthi kanje bese-ke uphinde kuqale phansi-ke lento ibuye ngamandla, bese thi la sesiya khona-ke eNelspruit. Ngithi mina angithandi ngoba ngikhumbula kahle ngaze ngabhalela imessage omunye wabangani bakhe engeke ngize ngimusho, ngathi ngicela ungikhulumele nomyeni wami Bandla ngoba angithandi ukuya kulo muntu lo, ngoba nasekuqaleni angizange ngize ngi-understand indlela ekusetshenziswe ngayo kumina, and akuzange kuze kungisize futhi. Manje ulwa nami uthi makuthi angiyi angeke azangisize. Esikithi sho ukuthi ubhuti lo imessage wayibona late, sasesihambile sihambe. Ngocela uvuma ukuhamba? Ngagcina ngivumile ngoba yayingekho into engangizoyenza, ngoba sethi yena uma kuukuthi angiyi eNelspruit ngingaphinde ngimtshele ukuthi ngiyagula, mawuthi ngiyagula ngeke azangisize. Sihambe-ke siye lapho eNelspruit, masihamba angiphekhile na kahle nje ngoba ngithi sengihamba ngoba imoto isiyaduma, isiduma egarage imoto. Bethi uyahamba-ke makuthi-ke njobe ihamba-ke yena-ke ngize ngingamtsheli lutho-ke meyekuthi angihambi naye. Phose lezo impahla lezi engiyiphosayo emotweni sihambe. Kukude-ke laphayana sihambe, masifika khona bese kuthiwa mina kuzomela ukuthi ngisale khona enyangeni. Yebo. Bese ngimcela mina ngithi mina bengicela Bandla lapha kunanamathwasa-ke nje indawo ebhizi, ngithi mina bengicela Bandla ukuthi sisale nawe ngingasali ngedwa ngoba ngiyasaba. Athi ngithi uyazi ukuthi ngiyasebenza enini, bese ngithi ungakwazi kodwa ukuthi ucele nje i-leave emsebenzini ukuthi ube khona induze kwami, ngiyasaba. Yabo. Athi nje hayi selokhu sifonelana ngizobuya ngizokulanda, nginama meeting in. Kube buhlungu lokho, kodwa-ke ngiyazi ukuthi emsebenzini wayengayitholi leave, ushuthi nje wayengathandi yena ngizokubeka kanjalo. Hayi laphana-ke kwangathi umuntu uyathwasa-ke, ngangivuswa ngisho ngo-2, ngisho ngokukhona nje la kwangivuswa khona ngo-12, kuthiwa ngo-12 funa ngiyogquma. Kwesinye isikhathi kuthiwa mangigqumile mina yazi uma ugquma afuna ugqume uphinde uyogeza ngomuthi, ugqume ngomuthi, umuthi uthathwe ugcina ungagezanga nangalowo muthi loyo, awukwazi uzobuza bani. Yabo. Uhlala insuku engaka lapho? Ngahlala nje iviki. Ngahlala iviki lonke. Kuthi mhlawumbe awusuku lesithathu kufike uthwasa athi umkhulu uthe ucela ukuthi ngilale ngento engigqokile ngoba kusasa ekseni bazodinga into yami yokugqoka khona insebenzo siyoyenza.
kuzodingakala ney'nkukhu eziwu-2. Ngithi mina anginayo imali mina. Bese ethi shuthi ahambe uThwasa-ke athi nayi umkhulu uthe inkukhu angikhululeke ngazo usekhulumile nobaba wakwami. Shuthi noma semfakelile imali noma wathi angazi bazokwenza njani. Sivuke-ke lapha ekuseni umhlabathi wangaleyana-ke ungathiwa umngeni. Afika amaThwasa ekuseni angithathe siye lapha ehlathini babuthuleleni. Masifika laphayana kumbiwe umgodi. Uma ngibiwa umgodi ngiyababona balokhu bayangibuka bayamba angitshela ukuthi mhlambe baqala usize wami ukuthi mina ngimngakanani. Babhizi bayamba amaThwasa kwakhona nabesilisa bayamba umhlabathi kumbiwa ngathi ithuna angitsheli nje ukuthi mhlambe ngizogezela phakathi noma kanjani. Kumbiwe bese lo munye bese ethi mama sicela usinikeza ke i-nitrate le bese kade sicelile ngibanikeze ngoplastic beyithathe bese beyithatha beyidlale la kulomgodi. Bese uThwasa lo munye bese ngiphosela ibhayi athi mama cela ukuthi ukhumule yonke into oyigqokile ubhince leli bhayi bese ungena la emgodini. Ngithi mina ngingena emgodini athi uzongena ulale ubheke phezulu. Ngithule ngingazi ukuthi ngizophendula ngithini. Ngingene bese besuke laba abanye besilisa ngikhumule bese ngiyangena ngilale babuthuleleni ngibheke phezulu bengithele ngenhlabathi bengigqibe ngenhlabathi bengithele ngenhlabathi izifike bangifaka inkukhu la enyaweni. Bathi le nkukhu le kuzomela ngiyibulale ngeenyawo ngisonte ize ife ngeenyawo yebo. Bathi kuzomela ngiyisonte le nkukhu le ngisonte ize ife. Lapho bona bayangithela ngenhlabathi umgodi babuthuleleni ngangena ngama umngaka ngangena kuwona ngayisonta ngiyakhala-ke lapho athi lo munye uThwasa mama akukhalwa makwenziwa lento le ungakhali ngoba ngeke uzuze usinde uma ukhala. Ngithi mina ukuthi mina angikaze ngize ngibone umuntu ogqitshwa ephila. Ngiyayiqala mina lento le eyenzakalayo la. Athi angithi mama njengoba uze lana uzela ukuthi usinde. Bengithele ngibekezele beqede bese bethi angiphakame ngiphakame kanje ngenhlabathi ngisume kanje ngomzimba. Bese bethi lena enye inkukhu lena ngizogeza ngayo. Ngahamba ngayogeza ngayo le nkukhu le. Uma ngigeza yayinomuthi nayo. Ngisuke lapho bese ngiyahamba bese bethi asihambeni siye ekhaya. Masifike ekhaya khona into yokuqala engangifuna ukuthi ngikhulume nayo ngangifisa ukukhuluma nomyeni wami ngendlela engangihlukumezeke ngakhona, into engayibona ngalela langa, into engakaze ngize ngiyibone. Khumbula sihambe ekuseni angikho eduze kwakhe ngilindele mhlawumbe into yokuqala ngizofica noma WhatsApp wakhe ngicheck ukuthi ngilale kanjani. Yabo lo nto le akho message yakhe akho lutho. Ngimfonele angalibamba ucingo. Ngimbhalele uWhatsApp ngithi yazi yabhlungu into enzekalile ingiphindile futhi lento le eyenzeke lapha kamkhulu kodwa lokhu bekuwesi okwenzakalile lapha yana. Athi angangiphenduli nje side isikhathi usuku nje lwaze laphela ngalelo langa. Bese ngize ngifonela umfana wami lo ngithi umfana wami omdala ngoba manje sengiworried ngithi yabona-ke manje ngiyasho ngoba wathi angithi ekhaya ey'nganeni manje ngibuza ukuthi siyaphi ngithi ngihambe naye siye emsebenzini eMelo. Ngithi mina yabona-ke manje ngoba ney'ngcingo zami akayibambi angisazi wenze njani. Ngifonela umfana wami nomdala ngimtshela ukuthi boy la ngikhona ngisenelspruit kanje
ubaba wakho ungithathile wangiletha enyangeni manje akasayibamba incingo sengifuna ukuhamba-ke mina-ke manje ngoba kuningi okwenzakalayo la akekho umuntu engikhuluma naye la yonke lento eyenzakalayo ibuhlungu kumina athi ena uboy ena okay ngizomfonela amfonela uboy angalibamba ucingo bese uboy efonela lo mngani wakhe lo engamfonela ngamsendela imessage athi ena uma uthi ena ucela ukuthi uma uyafona uyakhala la khona uthi ucela ukulandwa ubaba akamtholi engcingweni akayibamba incingo no WhatsApp akawuphenduli bese ethi ubhuti lo naye ngizomfonela manje amfonele bese buyela back ubhuti kuboy athi ena uma wakho uthi ena uyeza uzomlanda namhlanje bebevumelene vele ukuthi uzomlanda namhlanje umbuzo wami ukuthi pho wayi mina engangiphendula incingo wayengakhulumi nami yabo so emqondweni wami ngibe nalokhu kokuthi mase ngiyizindlela manje ngithi ngiba nalokhu ukuthi mhlambe kwakufanele ngakhulumi nami ngale ya process eyayenziwa angazi wafika ngasemdewa akafikanga ngalelo langa zange sikhulume nje usuku lonke ngoba wathi uboy ena mama ukuthi kanjani nomunye ubhuti wami uboy wazofonela nomunye ubhuti wami bathi ena uma kuukuthi kanjani akafiki nakusasa kuzomela kushiye kuyi-police station eseduzane uyocela khona ukuthi ena bekusiza ngoba uyachaza ukuthi yena kwenzakalani ngathi mina okay kwathi ngakusasa ekuseni nathi uzovela afike-ke umefika ufika uhlinile nje akangikhulumisi lapho sasehlambe sinesikhathi eside singalali naye sasinesikhathi nje eside ungibatha ndawoni yebo wayengasalali noma efikile wayengasalali endlini enkulu wayelala ka-round bengalali engasalali endlini enkulu akhona o-round ekhaya yebo bakhona niyangena nane-ground mina kube asingeni khona uyena obengena khona ku-round yedwa yebo bengena yedwa mina bengena makuthiwa mhlambe khona into ekhona yabo ngalelo langa ngokuklini ngisho ukuklina lokho bengibuza ukuthi uyangena nekulowo round yebo bengena khona amakhabethe ama-built-in round lo nje lo yebo hayi iqhugwana akulona iqhugwana urawundi nje lo laba bahle besimanje yebo bese kuba namakhabethe awafaka ama-built-in kube nomsamo wakhe ayubekile nje nemali notshwala nonke into phansi umsamo nemali yebo ibekwaphi emsamo imali yebo imali ibekwe kanjani emsamo imali ebekwa kanjani mhlambe ngisho ukuthi ayibekiwe phansi yebo la kuba khona amakhandlela yebo okay shuthi sigcine uphi agcine efikile-ke nisuke eMpumalanga phela manje ngithi usefikile usefikile asithi ena ubaba lo wangale ucela ukuthi singalentuzi sicela ukuthi ngoba sekulethi athi ena ubaba lo ngoba vele sekulethi ningabe nisahamba nizohamba niyobhuka kwi-B&B ekhona ngakhona laphayana nihambe nifike nilale ushinyanga yabo nje uma ekhuluma ngaleyo nto kumina ongathi ukhuluma nje ngenye into into engangade ngingasayazi athi ena nizofike nilale uma senilalile bese nithatha nizothatha amathishu nisebenzisa amathishu nisule ngawo bese niwabuyise kumina usulwani manje ungcola phela mase silalile hambane nejabulisa yebo ngokwenkonzo sekamereni yebo okay kusho inyanga yebo kusho yona yebo not ukuthi you willingly as ne-couple but it is an instruction now for the inikezwa uyena washo nje ukuthi ena sengilaphile sengisindile njengoba ngilashwa nje manje into esefanele njengoba sizohamba njengoba ethi sihambe siyobhuka laphayana kuzomela ukuthi senze ucansi silale bese singasebenzisa amathawula sisebenzise amathishu yini sisebenzise amathishu sisule ngawo bese siyabuyisa kuswalethe kuyena ngibe nokuthi mekhuluma ngokulala ngathi ukhuluma ngenye into nje mina enye into njengani ngoba into engasasikade singasayazi nje sasingasayenzi vele period enganani mhlawumbe wasuphelile u8 months sasesinesikhathi eside
Ubuke kodwa umcela wena baba sekhaya. Bengabeyithi bekasho besho yena nje athi ena ngeke ngikwazi angifuni ukulala nawe. Ngoba Ubengalala endlini ahambe uyolala ka-round njalo umebuyile ahambe uyolala ka-round bengalalanga ka-round ahambe ayolala athi uyahamba uyolala ePortshepstone. ubani ePortshepstone? Kunebhizinisi ade nalo ePortshepstone athi kulona. Yebo, kwesinye isikhathi athi yakamkhulu. Mangimbuza mebuye ekseni awukade ukuphi athi ngikade ngikamkhulu besihleli kamkhulu. Okay, nihambe ke ne-PNB. Sihambe ke sifike ke silale ke eBNB masilala lapho ke kube yena futhi ongikhumbuza ukuthi usakhumbula ukuthi umkhulu utheni mase siqedile. Hayi nangempela sisuleke ngawo amathishu sofaka iplastic safike samnikeza ubaba angwazi ukuthi agcine enziweni. Nawe uyavuma ngoba phela ufuna usizo lokwelashwa? Yebo. Because phela lokho on its own it means something ukuthi awukwazi ukuthatha wena ukungcala kwami kwangaphansi uthi angikulethe kwena ngingazi ukuthi ukusaphi. That is only meaning of one thing le ukuthakatha lokho. Nami ngathi mase ngibuya sengixoxa omama laba abanye sikhuleka nabo bathi akazi bekhona into ekanjalo okunokuganga phakathi. Kanti uyakhuleka futhi kunto kuhamba inyanga nje? Yebo ngiyakhuleka ngisayona. Mama bomkhuleko bebazi ukuthi unenkinga kanje? Yebo bakhona baziwa. Bakhuleka bazama ukukhuleka? Ya siyakhuleka nje bahluleka. Yebo. Imthandazo shuthi hayi iyahluleka. ukuthi awusiza umkhuleko ngoba ukuba kuthiwa angikhuleki ngabe hlamba ngisekho. Cha ngisho kulesi sikhathi ukuthi uze uthathe isinqumo sokuthi niye enyangeni. Yebo. Basebazi mama bomkhuleko? No babangakazi. Sabafihlele? Ngangisabafihlele ngajela. Ngangatsheli namuntu futhi nasekhaya. No yilokho bengikubuza ayonganaki. Kushini wona lapha ungasabi. Ngibuza lokho nje ukuthi before uhambe niyele enyangeni omama bomkhuleko bengakazi ukuthi ubheka nayiphi inkinga ngoba bafihleleni? Ukuthi nje ngangino kusaba. Okay, yikho kubunguzwa ngithi nje mhlambe umkhuleko ohlulekile sengiunderstand manje ukuthi umkhuleko uqhamuke after sekubuywa. Bengikhuleka khona ngisho ukuthi angiphilile kodwa ngingasho ukuthi yini le. Okay. Yebo, bengisho khona ukuthi angiphilile ngiyacela ukuthi bengikhulekise. Okay. Kodwa ngingasho ukuthi ngibhekene nasiphi isimo engibhekene naso. Mina ngiqeda ukuyithokozisa ke nase niyahambisa lezi zinto? Yebo sakhambisa ke. Nase niyabuya? Yebo sisabuya ke. Masibuya sasuhlala nje ngaba right kwaphinde futhi kwaqala phansi. Kwaqala phansi ke futhi ke nathi ke asimile ke siyaxabana ke. Ebese ke athi mina yazi umkhulu sixabane kwaku January 20 kuzoba ibirthday yakhe. Shuthi umefika sibange nje into engekho. Ethathe i-leave ngalelo langa lelo ekade sethe nje i-leave ethu uzohlala nathi. Ngoba bayisesho senawe uyabona isikhathi sami akasenaso nani. Ay masibanga nje leyo nto leyo avele angene sibanga sisekamereni lethu. Sibange leyo nto leyo ngoba bese banokuthi banolaka mesixabana abe omunye umuntu. Kanjani? Kungabi yabo ashintshe like uyambona ukuthi uyena kodwa kungabi uzuthuke nawe ukuthi yabo phenduka angazi ngamchaza kanjani. Mesuke ethetha yabo lento ukuthi umbone ukuthi engenzana noma yini yabo lonto leyo singabi kusaba lo myeni wakho lo maziyo kube nje omunye umuntu khiphe namehlo yabo nje ubone ukuthi aggressive thina ngithubele emonster. Hayibo ngithuke ngithi mina bese nakho nje ukwenza lokho sikhulume nje leyo nto leyo athi naye ukuthi nje usuke sediniwe mina ngiyamcasula sengihlale njalo nje ngimcasula sengihlala njalo ngimbangela isicefe ukugula njalo akumile ngiyagula ku on and off ukugula. But yonke leminyaka ebenenayo
uma beniphambana mhlawumbe enyusa izwi ubengaphenduki lesi simo lutho bhuti. bengaze ngixabane Besixabana nje lokho ukuthi noma sixabana manje sizontambama sobe sesirata hayi lokho ukuthi kuze kube nzima ngalendlela le. okay Hayi. Ngalelo langa ke sixabana sisuke lapho angene ekamereni sasisekamereni angene ngala lahlala khona impahla avula isafe uya udiniwe ngithi usediniwe ngalendlela le bengancane ukudinelwa ukuthi nje le sigubhu ngisibekeleni la adinwe nje into engekho uyabo angene avula isafe ngixa ukuthi hebo isafe ivulelani yabo lento ngisipha kwenzani avula isafe aqhamuke nesibhamu sesiphethe kanje eze kumina naso kanje ngiphume ngibaleke ngimemeza ingane ngibabize ngamagama abantwana ngithi nangu sibanibane nangu babene efuna ukungidubula ngoba weza naso kumina eza kumina ngqo isiphethe ngesandla isibhamu siphume sibaleke nezingane sime eminyango bese tsena yazi wena uyangijwayela esho sekunengane ke sizikhona uyangijwayela wena sengimileke lapho sengime ngaphandle endlini nezingane bese ngicela ingane lenenge intombazane sicela ngithathele ukhiye wemoto iPM le yebo ngisicela ngithathele ukhiye wemoto ngicele lezi ingane ngoba khona ingane adadewethu washona enathene sihlala nayo intombazane ngithathe lengane yami intombazane nale kadadewethu singene emotweni sibaleke ngoba sasisaba nathi ungena endlini indlela eseyiyona sibaleke singene emotweni bese ngifonela umngani wakhe lo ngimfonele ngithi mina yazi ngicela bandla kwase kulethanyana kancane yaxoxa ukuphazamisa ngalesikhathi sinenkinga la usibanibane usenza ukuthi kanje athi hayibo usiyagula yini kwenze njani ngithi mina ngazi kube nje nomsindo omncane njoba sesihlezi nje sibanga wavela ngena wathatha isibhamu kwisafe waqonda ngqo kumina futhi ubangibalekanga ubezongilimaza yabo singene esethi enani kuphi njengamanje ngithi mina sisemotweni manje athi hayi ngizomfonela manje hambani ekhaya ngithi nje ngeke sisaye ekhaya ngepolice station into engiyoyenza ngiyombopha bemphucele sisibhamu ke manje ngoba shiso sezosilimaza ke manje ngihambe athi enubhutena ngicela ukuthi ungayi police station ngiyacela hambani niyo ngizonibhukhela ihotela nilale khona nabantwana ngizokhuluma naye mina ni ekusasa ekseni ekhaya hayi nangempela ke singayi police station sihambe ubhuti asibhukhele emhlanga sibuye silale khona sibuye ekseni nezingane uma sibuye ekseni sibuye sethathile impahla zakhe ubaba lo wakwami eskisi angithiwe kade zothi baselivini usephekhile suitcase lakhe impahla ezinye useyithathile uhambile ngimfonele angalibamba ucingo ngifonele umngani wakhe athi umngani wakhe ena yazi ngikhulumile naye kodwa akashongo ukuthi uyahamba yabo shuthi emva kwalokho ngivele ngahlala usuku lonke emva kwalokho angazi kwenzakalani ngoba ngabona sengisesibhedlela yabo angazi ukuthi kwenzakalani umfana wami ke uthi nje enangawa endlini bangithatha ke bangiphuthumisa ke esibhedlela la eThekwini ngafika khona ngahlala nje mhlambe ngahlala iviki lonke ngilokhu ngiyamfonela akayiphendula incingo sengi right ngiyamtshela ukuthi sesibhedlela kanje akaphenduli akathini ngicela ukubuza umuphi unyaka umshado ngawo 2011 kwakukuhle emshadweni kwawukuhle umndeni wakubo obi umndeni wakubo khona akazwani kodwa noma wakhe kwabana abanye abakhona abanye abakuba bakhona azwana nabo manje unefamily kababa wakhe neyakama wakhe abantu azwana nabo njengamanje abakama wakhe babe khona emshadweni yebo babe khona icommunication wena nabo injani uyena kovele angithi shuthi exabaneni kwethu wathi eninyanga yakhe ithi akathatha isithembu so manje osisibakhe bezizwana kakhulu nabo besizwana kakhulu nabo wayothi kubona ena mina bengingabafuni esephumile ke ekhaya bengisazofika kuleso story so okay nasizofika ukuthi konke ngifuna ukuyibuza yese ngaqhubeka kodwa chaza ngahamba ke ngayesibhedlela ke ngahlala ke nje lapho ke iviki lonke futhi wayibona ukuthi ngisesibhedlela bemfonela nodokotela bemtshela ukuthi inkosikazi yakho akekho right isimo ngendlela esiyona befuna ukukhuluma naye angayibamba incingo waze wabuya uhamba mhla ka20 wabuya ngomhla ka2 ngikhumbula kahle isezoqala emsebenzini mhla ka3 umebuya kwase kungafonela nobhuti wami ke ubhuti wami wabakhona nomngani wakhe lo wabakhona
lo wayesibukhelile nalo ngangimfonele naseqaleni kube ne-meeting bese ethi yena nje into emcasulayo ukuthi mina ngihlaza. Hawu ngihlaza ngani na? Athi nje uhlaza yena akasenako ukuthula la ekhaya and ingakho umkhulu athi akathatha isithembu athatha abafazi abawu-3. Ngithi mina abafazi abawu-3? Athi yena uzobona futhi ngizobathatha. Usho meeting njengoba sihleli kanje. Athi utshele umkhulu uthi amakhehla kubo iwona athi akathatha isithembu. Ngathi mina lokho umkhulu muphi kulabakhulu abangakazeni bahambile yena muphi kumkhulu? Lo wangithengisa amahawu. Lo 75,000. Yebo lo 75,000. Angani wahluleka kulapha. Yena-ke lo watsena-ke uyena uthe amakhehla kubo afikile kumyeni wami ukuthi akathathe isithembu athathe abafazi abawu-3 ngoba mina ngihlaza. Yazi ukuthi njengoba udinga ngibuza ukuthi iphi family yakubo ukuthi ushada phela umalukazana noma mezala makuthi usanomama noma babezala usanobaba nosigweza kanjalo yabo. Yebo. But ngilokho ngiyezwa keep on mentioning igama likamngani as if now shuthi i-marriage yenu yonke isirely manje ku-friend ukuthi uyena ufuneke abe i-solution wena wenkinga evela kunina funeka kureport-elwe yena njengoba wenza nje sekwazi booker sehotela. Yes, kindly he's a good friend from what I just heard okuchazayo, but ke angiwezwa amalunga omndeni la khona uma uneyinkinga njengomalokazana wakho ukwazi ukubika kubona. Yebo. Just only recently now you mentioning ubhuti wakho yabo. But you only mentioning lo mngane ngoba even izingane zakho sezi-reporta ngisho kumngane ayisa-report mhlambe kumkhulu wazo nogogo wazo noma ko-anti bazo noma kobaba omncane kobaba omdala. So bengifisa ukuthola kulokho. Oh okay. Ubudlelwane bethu bebu-right nosisi laba bakababa wakhe no auntie nje bonke besi-right kodwa bengakhulumi nabo inkinga zasemshadweni wami. Kuza kanjani ukwazi ukuthi umngane umtshela? Umngane ngathini umngane kuyena unjengobhuti kuyena ngisho njalo. Mhlambe no angithi angiyona i-marriage expert yabo but ke ngiyabuka ama-loopholes ukuthi kulo mshado wena bevele shuthi nihamba kuwona. Yabo because manje manizorela nawe umngane ngicabanga mhlawumbe ukuthi ushadile nawe umngane. But mase kufuneka manje naye akhire manje ama-issues umshado kamngane wakhe always the time kunenkinga kufuneka kubikelwe yena ngithi yabo. Always makunenkinga sefuneka kubikelwe yena yabo. So nje ushadile phela umalokazana shuthi anazi phakathi kwenu babili ukuthi uNkulunkulu ubani oqeda i-contract yakhe yokuphila phakathi kwenu babili. Shuthi makungahamba yena aqala baba sekhaya when you always report to umngane. Cha phela indlela esekwenzeke ngayo mina ngisho kwami because yena phela leselimtrust la ekhaya manje. But futhi nothi ukuthi yena aka report kuyena wena oreportayo ngoba usuke ufuna usizo ngithothi angenelele kule nkinga but angubona umndeni yabo owakho noma nowakhe ngoba phela anilobulananga ehlathini. Njengoba nje niyathandana najola nenengane mhlawumbe amalobolo imndeni iyahlangana lapho. So ke uma izingane ziba nenkinga kufanele ngikwazi ukureport kuma elderly ngithi yabo nakuma families uzazama ukusondela azo resolve whatever. Okay kulokho okushoyo ngiyakuzwa but kulokho okushoyo bengaze ngize bengibatshela osisi kodwa bengabatsheli konke yabo ukuthi khona inkinga enginazo nayo ubhuti. Okay no angiblame ungazwa ukuthi ngiblame ngithi yabo right lokho okushoyo yabo. No okay singaqhubeka ma. Sana sibe sesikuphi. Okay no bese lapha ukuthi usesibhedlela ngithi bayamfola udokotela ukuthi serious yeah kube kufike ke ubhuti wami ke ubhuti wami omdala. Okay fast forward usela khona ukuthi ufuna uthe umkhulu wakhe ethatha abafazi abathathu. Umkhulu uthe ufuna isithembu ngithi mina angikuza ukuthi uthina semkhulu uthi amakhehla kubo afike kuyena ukuthi akathatha isithembu abafazi abawu-3 ukusho lokho ngo-2024. Ngithi mina hayi angikwazi ke lokho athi
ubhuti wami akwazi phela ukuthi ungavele akuyona into kufanele ifike kuthina afuna niqale nikhulume nina nodwa leyo nto leyo ifike isifika-ke kuthina njengoba ifika kuyena njenge-surprise yabo. Nobhuti wakho sekhulezela wena? Wayekhuluma iqiniso kodwa. Sengiyasho ukuthi lo wakubo kwakhe yena wathi naye futhi naye washo ukuthi hayi mama hlisa umoya lento lena kuzomela ukuthi ikhulunywe naye wayetshethela sho ukuthi mina mhlambe ngiyazi kanti mina leyo nto leyo ngangayazi. Okay. Uyasithanda isithembu? Cha. Awusithandi? Yo. After nijabulile eMpumalanga nabuya neze ekhaya, ngeke naphinde naqhubeka najabule ekhaya? Ngakaze kuphinde kube mnandi. Sila sikhona ngenxa yalo. Ningaze nijabule? Cha. Nagcina eMpumalanga nje? Yebo. So if asemenshina leli lokuthi-ke kufuneka kube ulanywe wena, ave mhlawumbe nasekazakhe le platform ukuthi naye akwazi ukuthi uyathokoza. Angazi ukuthi akaze size sikhulume nje sihlalele phansi leyo nto leyo wayigcina nje isho kanjalo nokuthi mhlambe masixabana-ke alokhu eyisho-ke ngale ndlela le ayibeka ngayo yena. Okay. Yebo. Wahlakazeka komhlangano? Kwaphela-ke umhlangano kwaphinde kwaqhubeka futhi-ke ukugula. Ngaqhubeka-ke ukugula-ke kwawesi-ke nje ukugula-ke kwaze nasekhaya iy'nkinga zabaningi nasegcikeni kuningi kakhulu nje okwenzakalile bhuti ukutshela. No, tell the people sis. Ajeni tshela abantu la uzocela usizo. They're listening. Si egcikeni nakhona okay kuthi phinde futhi ngibe ney'nkinga sesibuyile lapho kube nenkinga ukuthi ngikwazi ukisho le. Yep, ngeke ngakutshela ngithi ngitheni eqaleni? No, ushilo bhuti. Ngitheni? Uthi akumele ngisabe khona ngizothola usizo. Okay, mawusaba? No, angisabi bhuti because usizo ngiyalidinga. Okay. Mina ngiyona inyanga. Ngiyazi. Angiyena umthandazi. Yebo. Amthuleleni nje. Yebo. Yebo uNkulunkulu ngipho ukuthi ngikwazi ukulalela, ngikwazi ukuthi ngiphume. Ngizamela usizo lo sumemeza khona. Yebo. So ke noma mangabe udinga usizo nakudokotela ngisho enyangeni nakumthandazi uyasho ukuthi unankingani. Yebo. Ukuze naye ezokwazi ukuthi kufuneka okay ngikhiphe ukuthi ngikwazi ukuthi ngilaphe lokho akhala ngakhona in 23. Yebo. Anginayo enye opportunity ezobe ngithi mhlambe ngalo kwamakhamera hey uphethe ukuthi okunye akakushongo la. Yebo. Njengoba ulalele nje la abantu abalalele ibona bazokusiza. Yebo. Izolo bengikulive nomama wamawele wasemnambithi lo ophumela amawele ngendlela esabisayo. Yebo. Uzizwele uze wangena nawe kulive izolo noma bese nkuzo sofuna ukukhala. Yebo. Uze ukuthi abantu bakhona abakathweleni bayambangola udadewethu Eva. Yebo. Ngoba ukhiphe konke. Yebo. So ke nakuwena nakuzoba kuwena sisi. Yebo. Okay. Okay. Kwaqhubeka ukugula ngaqala ke ngaba nenkinga ukuthi ngiphume izilwane. Ngimfonele ngimtshele Yelwane zini? impethu. Ziphuma phi impethu? Mina ngaphansi. Esithweni sengasese? Yebo. Okay. Ngimfonele ngimtshele okunye ngangiphenduli. Phoza amanzi ma. Take a breath. Phoza amanzi dadewethu. Uyazi kunzima. Phoza amanzi. Asa right emanzini? South Africa ke sisesikhathini esinzima. Thuleleni ke akalali uhambela abantu. Njengoba nibona nje nasi isikhathi, niyasibona isikhathi. Asilele. Ngalalo kusizi babusa olesihlanu basemakhaya. Thina nje bakulesi sikhathi nje la emakhaya sho siyofika ngo11 mase sigoduka. Definitely kusasa ufuna ngithi ngiye sabathini. Kodwa nje ufuna ngilale mhlawumbe ngifike ngo11 ngeke ngikwazi ukulala vele same time.
mhlawumbe ngizwela ngabo 1 but-ke ngivuke ekuseni ngilungisele engikwenzayo. Ngizama ukusho ukuthi-ke sisebantwini but-ke take your time dadewethu, yabo. So right, singaqhubeka. Yebo. Okay, let us carry on. Qaleke ngiphume-ke izinto ilwane ngimfonele angaphenduli kokunye engekho esemsebenzini, ngimensendele namavidiyo ngimtshela ukuthi buka ukuthi kuphumani, afunde amavidiyo angangiphenduli. Khumbula la ngafonela usisi wakhe omunye osonta eZayoni naye omamfundisi, ngamfonela ngathi ngicela ukuthi ungikhulekise ngoba ngaze ngize ngiyibone lento eyenzakala kumina. Wathi mama, kanti sonke lesi sikhathi uthule lento engaka ungasho. Ngathi bengisaba ukuthi ngisho, bengivikela isithunzi somyeni wami. Hlesa umatha dadewethu khona Ngaqala babthuleleni. Kwaphuma ilwane babthuleleni. Kwaphuma nemneke babthuleleni. bangezwa amakhelwane mama, ungavusa amakhelwane. Ngamfonela ngamtshela ngathi cela ukuthi angisize, athi yena anginayo imali. Ngithi mina ngizokwenza njani? Kini kufanele ukuthi ngiyenze ngoba yazi ukuthi mina ngisasebenzi, ngithembele kuwena. Ikhuphuke babthuleleni inyonga, ngiyiziboyiza la kumini ngivala umoya. Ngisebusuku ngilele. Ngiyacela manje ningisize. Le mnenke iqhamukaphi? Iphuma ngaphansi mama. Iphuma impethu ngaphansi, iphuma emnenke. Yebo mama. Yebo. Uma umreportele umyeni wakho abenze action. Azange azenze lutho benza ngoba nayiquke lapha esezwe ukuthi yena useyathanda ngemanje. Afike ekhaya. Afike ekhaya. Athi ena yini ufuna ukuthi ngikusize ngithi ngifuna ukungisiza, ngithi wena ongenza ukuthi ngimentshene. Uyakwazi nawe lokho ukuthi wena. Athi ena okay, ngizokusiza. Uzokwenza njani-ke manje, ufuna sikuphi? Ngathi noma ikuphi mina nginenkinga as long izothola usizo. Athi yena yazi ukuthini wena, into engicasulayo ngayo khona ngelinye ilanga sengikhohlwe ukusho babthuleleni. Wathi kumina ena ngintshontshe imali yakhe, imali yakhe engango-100,000. Oh, ke 100,000. Ngathi mina ena imali ebekade ikuphi leyo? Bathi imali ebekade ka-round wakhe. Ngathi mina ena ka-round wakho mina ngingeni, ukhiwa ka-round wakho uhlala kuwena, leyo mali ngayithatha ngiyenzeni? Wathi ena ngathi bukade uyibeke kuphi yona leyo mali? Ngathi bekade eyifake ey'nkambeni zakhe. Ngathi mina ngingangena kanjani ngoba leyo round ngazi ukuthi umsamo wakho, bengizongena ngiyithatha kanjani imali lapha? 100,000 Wathi yebo. Endlini. Wathi yena uyacela 100,000 endlini. Angimazi. Ngathula. Wathi ena umkhulu umtshelile ukuthi uthathwa yimina leyo mali leyo. Nkulunkulu. Ngicela ithisha endlini futhi kathuleleni South Africa siyahlupheka. Ngibonile nenakusisi lapha lo wasemnambithi bekhala ngamathishu. Siyacela sithengele amathishu manje ne-concern ngamathishu. Siya welcome ukuthi nje singayithola i-donation yamathishu because ngeke sibone nje siphelele nje bona sibona kanje. Yabo.
abakhalayo nathi suke sifike sikubaduduza iduku yabona iduku lami ngithande ngelikhohliwe angihlukani neduku futhi angande ngelikhohliwe ekuseni ngeke ngize ngikhiphe iduku asebebe nathi isikhathi esiningi bayababona amanje ngikhiphe neduku because asinamali ukuthi kahlali nje lamuntu asinamali yebo but-ke we are welcome if you have a concern ngokuthi asinamathishu singabonga nje uNkulunkulu wami siyomhlophe nje ukuthi siwathenge siwaphatheke nathi sigugusheke nawo whenever masinama interview njengalawa uma kufika isimo sokuthi kumuntu kuba isimo sokuthi ufikele usizi nomunye nenyembezi sikwazi ukuthi sicaphune ithishu umuntu akwazi ukusula njengamanje nje siyocela endlini ithishu sakwazi ukuthi-ke asule yilo ukusiza size ngalo lolu sizinikele-ke nje kubantu nasey'nkingeni zabo ukuthi-ke uma umemeza sikwazi ukuthi-ke siphakame uma sinamandla mukela mama nathi siyabonga endlini basi sasa athi yena ngeke akwazi ukuthi angisize ngoba inyanga yakhe ithe ena ngithatha imali ngase mina bengazi ngani ukuthi khona imali leyo mali bengizoyithatha ngiyenzeni leyo mali leyo wathi yena ngalekile abuye avule uthishu awuvule yini le phuma ufakeni igazi lani yini le lipstick oh abuye kushuthi ngelinye ngimbuze lo mbuzo ukuthi ena bengazi ngani mina ukuthi khona imali lapha nangicunthwa ukuthi imali lahleke la endlini ekamereni lethu ngabe ngi-understand uthi imali lahleke ka-round when uyifake ey'nkambeni angazi beyifake emakhabetheni akhe ngazi kanjani umkhulu wathi umkhulu ithathwe yimina leyo mali leyo suthi siqhubeke-ke ikhona yini mhlawumbe owawuyithengile mhlawumbe entsha ekhombisa ukuthi ayikho ngambuza ukuthi yini-ke ekhona engiyithengile ngiyenzeni leyo mali leyo wathi ena shuthi mase ngilokhu engibona ukuthi le nto ingiphethe kabathayi isithandwa ngiyabona nami umkhulu ukuthi le nto ayishoyo ayikho ngithi mina uma kuthi kubikhona leyo mali ilahleke kanjani ithathwe yini shuthi ithathwe yilwane phela imali ngeke ukuthi kungavele kube khona imali isigcina iyaduka nje futhi endlini umuzi wenawo amakhamera unawo amakhamera abhekani i-footage engaku-round mhlawumbe abheke ukuthi khona amakhamera khona yonke indawo ngambuza nami ngathi unga-check-a ngisho amakhamera wathi naye ngiyabona nami ukuthi mkhulu shuthi nje khona into eyenzakalile wayisola futhi nokuthi ubeyisholoni yonke leyo nto leyo nendaba yemali zonke lezo zinto lezo kuqhubeke ukuthi ubuye ukugula kuze kufike la kuthiwe ena khona into kufanele yenziwe ngaze ekhaya emzini wethu kanjani khona into eyenziwa kuney'lwane khona ngazi kanjani athi ena bese ngithi mina bengicela ukuthi sithole umuntu wamanzi ngoba yena wayethi yena asithole ubaba lo wakhe ngathi mina ngicela sithole umuntu wamanzi athi ena hayi umkhulu awasebenzisa naye amanzi 75,000 yebo uyathembela kena ngathi bathi umkhulu awasebenzisa amanzi ngithi mina ena hayi okay musho njalo-ke kodwa mina ngimaze esebenzisa imithi athi hayi uney'ndumba yamanzi la kungangeni khona umuthi engeyiwasha ngaze achaza afike athi acele emsebenzini ahamba ekhona laphana kumkhulu abuye athi athi ena ucelile emsebenzini ngoba ufuna ukuthi umkhulu ayomsiza bese ethi ena ngizovuka ekuseni ngihambe ngiye kumkhulu ahamba aye kumkhulu ngimfonele uma ngibona kuqhubeka isikhathi ngithi mina usithandwa ngibona kuqhubeka isikhathi athi hayi angisezi ukubuya ngizobuya late ngoba umkhulu uthe khona into efuna siyenza edamini ngo-12 ngithi mina ena ngo-12 ebusuku athi ena bese ngithi mina yibo kumnyama nje edamini akufani nasolwandle ngoba olwandle engcono kunamalathi ethi awukahle nembuzo eminingi ngoba nje isicefe nje yabona ngase nginokumbangela isicefe athi behambe-ke naye umkhulu
ngiboneke kushaya mengekho umuntu wakhe endlini akubi nakho lokho ngoba vele bevele ngasalala endlini kodwa bengiba nakho ukujabula nje nokuthi ngibone imoto ingena angabuyi kushaya u-12 kushaya u-1 2 ngize ngingazumeka nje ngabo-1 kuthi mangiphaphama ngabo-3 ngithi hayibo athi ngimfonele ngoba phela ngeke ukuthi namanje basesedamini ngimfonele angalibambi ucingo ngize ngiphinde ngizumeke kuthi ekuseni ngabo-6 mangiphaphama ngimfonele angalibambi ucingo mase ngilibamba aze agcine libambile ucingo-ke athi ena yini isicefe zandile ngithi mina ukuphi athi ena ngikamkhulu nje ngithi ngishilo ukuthi ngikamkhulu ngithi uthe nje nama niqede edamini lapha eniyakhona uzobe usuyabuya uze kumina athi ena engiyeza avala ifoni o6 babuthulelene 6 7 kushayiwe 9 10 lutho akabuyi kuthi ngabo-2 ngangihleli nje ngasegeyithini ngithamele ilanga ngoba kwakunokubanda kodwa kunendawo enelanga ngibabone nababeza bayalandelana nobaba lo ubaba unyanga bengene ubaba angibona usengihleli ngasegeyithini ngikho right angibuza ukuthi mama kwangathi awukho right nje ngithi yebo baba ngikho right athi indaba bese ngithi baba kuningi okwenzakalayo bese ethi na hayi woza-ke sikhulume bese sithi indaba bese ngiyambalela ukuthi ngiyagula and ubaba akasalali la endlini ulala ka-round inathi ena uma ucabanga wena ikhona indoda engavukelwa umfazi ohlaza wena umyeni wakho uthi uhlaza wena wena umyeni wakho uthi uhlaza wena ngithi mina ena yonke leminyaka emingaka bengingakhona ihlaza sengihlaza manje akukhombise nje ukuthi wazi yonke into uyabo hayi ngithi mina ngiyaxolisa-ke makuwukuthi kunjalo ngiyaxolisa shuthi ena ngizozama ukulungisa isimo bese ethi ena ngizocela ukuthi ngininikeze ngizoyilandelela le ndaba yenu mhlambe 3 months ngizolokhu ngicheck ukuthi kuhamba kanjani babuthuleleni kwakuleli viki leli kuthi ngeviki elilandelayo bese ngithi mina ngiyacela ukuthi kube khona lo baba lo omunye engimaziyo nami owumthandazi nje usebenzisa amanzi ngithi kufike yena afike lo baba lo owumthandazi uma efika lo baba lo owumthandazi bese ngaleli viki elilandelayo ke ngithi ubaba lo wafika kuleli viki then the following week wasekufika lo baba lo bese ngiyamcela ke bese ngithi mina ena ngumlahlo kade kuyi-Father's Day iqondene no June 16 we-holiday bese ngithi mina ena ngoba ngisazoqala enkonzweni ngizocela ukuthi bese ngiyabuya ngizonibona nobaba lona ngoba wayethe uzoqala ukusebenza late ukwenza iceke ukuchela nazo zonke izinto lezo ngihambe ngenkonzweni mangibuya sekuyosiwa inyama vele kwakuyi-Father's Day ngenza amasalad kudliwe bese ethi ngisacela ithuba lokuthi ngikhulume naye umkhulu athi ena ufuna ukukhuluma naye ngithi no kunezinto enami engifuna ukuthi ngiyikhulume naye ukuze angasilaphi ikhanda ndesiphethwe yinyawo athi hayi ngoba iy'ngane zisibanga iredo ubanga umsindo endlini ngizocela ukuthi siyokhulumela emnyango siyokhulumela emotweni ngaphandle ngithi mina ayikho inkinga sihambe semotweni afika ngena ahlale ngala yena driver mina ngihlale ngala ubhuti lo ahlale la ngemuva bese ngiyabingelela kahle bese ngithi mkhulu sinenkinga la kade ngakugcina kuningi osekwenzakalile ngichaze-ke sonke istory athuke-ke naye ubaba umbone ukuthi lokho engikushoyo angathi akakwazi yabo bese ngithi and enye into engiphatha kambi la ekhaya okunye sengikukhohliwe babuthuleleni ayikho into bese siyenza lapha ekhaya ngaphandle ukuthi u-Asho futhi namyeni wami athi ena umkhulu ngisazobuza umkhulu ngoba ngisho nayo imoto athi khona lesa sixabana khona athi ubonga umkhulu ngoba umkhulu bakuthiwa akavuma ngabe ngekuyithole le moto le i-BM leli yebo athi ena ngithi ngimtshele nangaleyo nto ke leyo ke ubaba lo ngithi mina into engiphatha kambi ayisekho into eyenzakalayo la endlini nokuthi akasalala endlini ulala ka-round akasahlali nje nathi la endlini uma ekhona usehlezi nje engekho endlini yabo athi ngithi mina leyo nto leyo ngiphatha kambi ngoba angazi ukuthi ngempela kwenzakalani yabo angisasithola isikhathi sokukhuluma naye ebesethi ena ubaba
ubaba lo wakwami athi uthini wena nje unenkinga shuthi nomkhulu wena. Ngithi anginayo inkinga naye, inkinga izenzo zakhe azenzayo. Ngala ngiyagula, ngala ngiyahlukumezeka ngale ndlela le. Avela asho ngempama baba, ashaye ngempama athi umkhwenya nakho yebo ashaye mina. Ngithi ungishayelani? Ngishayela ngikhuluma iqiniso lokuthi wena usulalela enye indoda ayizikho inqumo ekwazi ukuyithathela wena. ukushapha ngwayenyanga Phambi kwayo lo baba lo uhlela ngemuva angishaye babuthulelene. Ngithi ngiyavika lapho ngithi mina ungazi ungishayela enye indoda aphinda asho ngesibhakela lezi thombe bengisondela zona angibambe angisondezele steeringini ngathi mina ena kanti usho uyalala ngalisho lelo gama babuthulelene. Ngathi kanti uyalala wena nalenyanga. inyanga ikhona emotweni Angishongo le yayisemotweni ngangisho ukuthi le nyanga engikhuluma ngayo kanti uyalala wena nalenyanga le ungazi ungishayela ukuthi ngikhuluma ngayo izinto ezenzakalayo engingayithandi. Yabo nokudla endlini wayengasadli nje endlini athi somkhulu ngabe sakudla ukudla kwethu endlini. entweni zonke yini ucabangisele ukuthi uyalala nenyanga? Ngangisho ukudinwa nje nami ukuthi ngeke ukuthi ungangishayela enye indoda. Okay. Ayikho into engathi mhlambe ngiyayisho ngangisho nje ukucasuka nami ukuthi ungaze ungishayele enye indoda kanti intombi yakho yini lena yabo lonke kwaku wrong vele lokho engakusho kodwa ngisho ukucasuka nami ukuthi nokuthi ayisekho into esiyenzayo ngaphandle kwenyanga yabo. Yebo angishayeke ngize ngiphumeke lapho ke sengivuza igazi emotweni angene ngaphakathi endlini athathe ikhiye zemoto ze-BM bese ngimtshela ngithi mina yazi ubusungishayile ngizokubopha. Ngithi kade wena ngikubekezelele la ngithule ngifihlile la wena uthwele ngami. Lento yenzeka ngale mina kwase kuyintambama. Ngathi wena uthwele ngami wahamba uthwala ngami ngambalela zonke lezi zinto sengikuphiki sengingaphandle. Ngimtshela ukuthi wena ungaze ungishayela ukuthi ngikhuluma iqiniso ngikhuluma vele kumanje ngiyagula ngenxa yakho. Angene emotweni angene endlini athathe ukhiye wemoto angene evenini nalo baba lo bephume behambe. Ngathi ngisakhuluma ngithi yabo lama video zonke lezi zinto lezi eziningi eminenge le zonke lezi ezinye izinto kwakunye kukhona efonini la ngiphuca yona okunzima baba. Okunjengani? Okuzona lezi zinto lezi eminenge. Yebo. Awukhona ifoni akuphucana? Wayithatha ifoni ngoba ngangiphethe ifoni kanje ngathi mina ngifuna ukusenda ngisho kulama group omama la bengikhuleka nabo ngifuna bekwazi ukuthi ukhohlakele kangakanani. Ngikhathele nje uwena kade ngifihlile ngisho umndeni wakho akekho ngisho yedwa owazi njoba ungibuza kodwa ukuthi indaba ngingawubeki umndeni bengisuke ngivikela yena mina njengomyeni wami yabo. Owazi umntwana ukuthi uthwele wena? Ngaye angikwazi lokho. Khona ukuthi wahamba uyothwala ngami usomtshela ucasukile emotweni? Sengidiniwe ngoba yonke lento lena nje isho ukuthini futhi. Angisho ukuthi uthwele kodwa mina ngiyayifuna ukuthi mhlambe nababuke nabalandeli bathulele mhlambe nabo bazongichazela ukuthi ngabe lento isho ukuthini. Ukuthi njengoba ngikubuza nje dadewethu yabo. Yebo. Thina esemhlabeni abantu abahluphekayo. Yebo. But ke amehlo ethu aye abuka impilo yabantu abaphila kangcono ngoba nabo bayathanda abantu ukushayinisa impilo yabo ukuthi bayiveze ibe kule light yabo. Yebo. So asiyazi impilo yabantu abathwele. Yebo. Nanokuthi whoever asibuka ubukhazikhazi bempilo yabo. Yebo. Abanye uyayibona ukuthi i-hustling yabo ibe njani ibe honestly ngiyabo. Yebo. And transparent. But abanye i-hustling yabo uyayibona ukuthi awu-understand iqhamuke but out of the blue boom yabo. Yebo. Bese kuthi ke intombi nabafazi babo. Yebo. Nothi ukuthi abakwazi ukubona ukuthi kwenziwani la ekhaya. Yebo. This why nawe ngikubuza ukuthi ubusubona nokuthi umyeni wakho uthwele wazi uveza igama lokuthi uthwele ngami la emotweni. Izinto ebesezenza bengasayi understand ngizokusho nje lokho. Mina angisho ukuthi uthwele kodwa izinto ebesezenza nezinto ebezenzeka kumina angi-understand. Ngibuza ngoba ngibuza ukuthi njengoba usoqhamusa uthe emotweni wena vele uthwele ngami. Kukhona obusukubonile vele egcekeni ekhaya ukuthi izenzo zakhe ezokuthwala. But ke ikho nje kade ngisho ngithi ke impilo esiyibuka iphilwa abantu obukhazikhazi
njengoba nawe usho nje ukuthi kwathi uyabonga njenge-X5 angithi yabo wayolanda imoto komhlanga impilo ebukhazikhazi le angithi yabo but-ke ulanda imoto phezu kwakho ukuthi kodwa uyazi ukuthi uyagula sophuma ngishiyelwane ngaphansi yabo kodwa awukwazi ukuthula ukuthi-ke umukele i-stick sweet ojelusa ngaso se-BM usithathe kodwa uthule kodwa ukwazi ukuthi ukufa yabo lokho iy'mpawu zazingakwazi mhlawumbe ukuthi zibe khona ukuthi no la empilo esezizakalile ngize ngihanje ngiyogqitshwa ethuneni angithi yabo ngize ngihanje ngiyogezwa emfuleni angithi yabo konke lokho impilo yokuthwala mhlawumbe le imali mhlawumbe impilo esiyiphilayo ekhaya ngithi yabo uyakwazi ukubona impilo ukuthi yabo because ungaphathi phela ekhaya uthoba ukhola ko-round nje ukuthi kulahle 100,000 ko-round oseyinkambeni akekho umuntu ongabe uthatha imali nje vele nje ayokhipha imali ebhenki ayobe 100,000 eyinkambeni bese khona nenyanga futhi ithi inyanga ikwazi ukubona ukuthi khona neyinkambeni yabo but nakho kona usuyakuveza ukuthi vele uthwele ngami nina-ke abantu besifazane niyakwazi ukuhlala phezu kwento noma senibone ukuthi niyayidla awubonanga emotweni ukuthi uthwele ubusuvele ukwazi ukuthi umyeni akho uthwele hayi ngangikusho nami lokho nje uqhamuka out of the blue ngangisho ukudinwa nje ngisho nokugula lokho angithi babuthulelene la no social media siyabuka izinto siyezwa futhi abantu bekhuluma so nami ngangibuka isimo sami naye ngala ulwa nami ngala uyangishayela izinto ngala uthi inyanga yakhe akathathi ithembu imina ngala kwenzeka izinto engenzeki umsebenzi wami mina babuthulelene bengisebenza nginebusiness nginekhampani ngine-truck ngisebenza wavaleka ngqi umsebenzi wami wawa wathula wathi du adiphendela kuyena yebo ukhuluma iqiniso kumina uJesu sezulwini kodwa umthemba ngoJesu uhambile wayenyangeni ngiyamthemba uNkulunkulu cha ngikhuluma ngasasikhathi wawumthemba ngoJesu wakho lo angithi uhambile uthemba omkhulu wahamba wazovuma ukungena ethuneni wamkhohlwa uJesu mosaka ukuthi uzongisabisa ngoJesu manje basasile uJesu uyinkosi kodwa akungadlala ngegama lakhe yebo ngiyamthemba uNkulunkulu ngoba kuba akekho ngaba ngisekho izinto esengidlule kusona yebo ngisho uyabona ukuthi uma fika sekugcineni uma thela mva njengembombi ngoba njengamanje ithemba selikuyena ngithi bahlulekile omkhulu lapho badlo 75,000 asazi baqhubeka badla malini enye nabo no 100,000 bathi bababona bethethe wena asazi eMpumalanga kokho malini lapho buya ngakhona walivula ke icala le assault ngahamba ngisho ukuthi bese kufika ke omunye ubhuti lo bhuti lo sisuka shuthi ubaba lo wakwami afonele lo bhuti lo sisuka naye ngasemakhaya amakhaya ngakizi kaHlabisi kanti sinalaso phinde sihlangana baba wamanzi hayi ke lo baba lo isayoni shuthi ngesikhathi sesilwa nase kunomsindo no swelithisha ma sula ngesandla ugcina kuselithi ngala ya sesifikile shuthi ngesikhathi sengishayileke bese fonela ke lo ubhuti ke lo umalume wami yena afonele yena athi ena ngoba uhlala lapha ngathina emzinyathi afike nje futhi isidumo umefika ufika bese ena kwenze njani ngimchazela ukuthi ena kwenzakaleni nani njengoba ungibona nje ungishayela nje lonto lokuthi bengitshela umkhulu lo ukuthi sinenkinga la kanje kwanawe angaze ngixoxele lento kahle mina kwenzeka u1 no2 no3 no4 ngitshela ke lo bhuti lo athi ena lo baba lo shuthi bese eyambiza akhulume naye ngaphandle lo baba lo ubaba kwami abize lo bhuti lo akhulume naye ngaphandle lo baba lo wakwami bese ngene emotweni ahambe bese ngithi mina noma ungahamba kodwa kusala ngizoyokubopha ngingene bese ngithi mina angithi mangithi ngibheka ikhiyeze emoto angiyiboni usehambile yena ngemoto yakhe iveni ngibheke bese ngithi mina malume ngicela ungithathe ungise eMtshebheni epolice station athi malume ena okay ayasambe masihamba la sekufanele khona ekufanele ngabe uyaqonda ajike indicate angene ngomgwaqo yakwakhe ubani umalume ke lo ngithi mina ungisaphi ngithe ngicela ungise police station ngifuna ukuyovula icala athi ena hayi ngeke ungayimshana nami ungalivula icala ngivele ngivula isicabha ke mina ke ngiphuma imoto ihamba okusabi ephekisela imoto ngisa kwakhe uyokwenzani kwakhe shuthi uyangibalekisa phela manje ngibuka nje ngiyabona nje lo bhuti ngenhliziyo yami yonke ngiyamzonda
Umalume wakho lo loyo akuyena umalume wami Uyena. njengoba ngisho ukuthi ubizwa ngomalume wonke umuntu umbiza ngomalume akasihlobo sakho. akasona nje isihlobo ngiyamzonda nje ngoba ezinye izinto uhambe ethi ena lo baba lo omyeni wami uvele asho ngayisena ngisho umalume wakhe lo abazwani naye ngoba saxabana kusukela lapho naye ukuthi ngathi ngishayiwe ngithi ngifuna ngise police station ungithathe ungise kwakho shuthi ngesikhathi ngiphuma imoto ihamba yakhe ngavula isicabha phuma imoto ihamba kanti kuzovele qhamuka itaxi ngiyimise khona sekusebusuku ngivuza igazi nginjalo abe ngibuza labo bhuti angami nomalume ndini akazange azame waqhubeka ekubona ukuthi uyakwa emotweni waqhubeka wahamba yakwakhe ngawela ibridge nganyuka ngamisa itaxi ngagibela nami lesasibinda ngazi ngangisithathaphi bengibuza ubhuti hayibo mama kwenze njani ngithi ngepolice station besikhosa komuntu esisosha umuntu esifazane kanje hayi sihambe sifike masithi nje siyapaka la ngaphandle egateini emtshebheni mangithi ayibonala ivan lo myeni wami ngixa ukuthi hawu ngibone ne-number plate ukuthi usezofunani la ngoba phela imina oshayiwe yabo ngingene nginyuke ngeenyawo ngoba labo bhuti abangenanga bekhwantama ngingene ngeenyawo mangimfica usebhalisa ubhaliseni angazi wayibhalani laphayana affidavit angano affidavit noma yini alifonqoze leli phepha mebona mina ngiqhamuka bese donsa ifoni yes ma bese donsa ifoni angazi bese donsa ifoni athi hayi nangu la usevele wafika la ngimazi ufike ngani njobe ukhuluma nomalume bese ngiyabatshela la epolice station into eyenzeka shuthi ngesikhathi lesithombe la ngivuza khona igazi la isengidonse khona ngama extension kanje engicindezele ngishaya kanje ngamaqupha esengishaya isteringini ngambamba kanje shuthi ngesikhathi engibambe kanje ngamluma la esandleni ukuthi angidedele wathi ena yabo ungilumile lo nkosikazi lo ungilumile kwathiwa umuntu olimele kodwa nangu ngabachazela nabo ukuthi angibona ukuthi nginjani nangibona nala ekhanda ukuthi nginjani la ngimlume ngoba bengifuna ukuthi angidedele ngoba bese ngisonye kanje ngama extension engishaya angena umalume bese ngithi mina ha umalume ungithengiselani why unqaba ukuthi ngize police station shuthi ena lo baba bese kufonelile ukuthi ngibalekise khona ezoza la yena epolice station ngoba silapha ekhaya washo vele wase ngisho ngangibopha ngeke ungibophe emtshebheni mina wathini waphinde wathi nje ngisho ngangibopha ucabanga uzongibopha emtshebheni khohlwa ngeke uzongibopha emtshebheni ngobani angimazi ngeke ungazi uje angazi wakho lo wathi ngeke uzongibopha emtshebheni shuthi ayishopela ukuthi unabantu abaziyo noma angazi umyeni wakho lo sesasuma ngangithi ngikhuluma iqiniso weminyaka uyamazi impela iphila umyeni wakho ubumazi previous ukuthi nisaphila ubumngane nemhlambe namaphoyisa noma cha ukuthi usengakushiso yini ukuthi ngeke uzombopha emtshebheni angimazi wayekushiso yini ngikhuluma iqiniso ngoba sikaze sibe 90 efaka amaphoyisa okay yebo ngamanye amazwi nizongicorrecta mangirong ngamanye amazwi uqonda ukuthi kushuthi kunamacala eGBV enande emtshebheni agcinezela ngenyawo judging from what you just said now ukuthi noma ungenzani ngeke uzombopha emtshebheni ube kodwa ulimele ushayekile ubufakazi bukhona angazi angifuni uqamba manga ngeke ngikhulume into engayazi walivula ecala emtshebheni bakuvulisa icala shuthi masifika ke lapho angithi bese bethi ena laba ningeke bafethu lento lena afanele nilungise usho bani usho ke elinye iphoyisa ke lithi leli phoyisa ena mama ngeke uzani besibizele ngala eceleni mama hlalani phansi lento lena ayikhulunywe lento lena fanele nilungise lento lena sengaze nishayane kanjena bangibuza ukuthi ukakushaye yini ngathi cha uyaqala ukungishaya kodwa kokuqala wangikhomba ngesibhamu saphuma sabaleka nabantwana bese kuwukwesibili ke lokhu njengoba engishaya ke manje ngakho ngize la ngoba shuthi okwesithathu uzongibulala yabo obhuti ke laba ke bethi hayi mama khulumani lo bhuti nje angimazi sibongo kodwa ngamkhomba mengaqhamuka la azame ukuthi akhulume nathi bese ethi social worker lo phoyisa phoyisa le social worker alone social worker iphoyisa legqoke uniform yebo instead of uthonele lithi uvule icala lethi lathi asixoxe sikhulume bese lisuka lapho njengoba isabo lo bhuti lo angimfuni ngenhliziyo yami yonke wangila ngikhona ngenxa yakhe umalume wakho yena bese suka lapha abizelele iphoyisa leli esikhuluma nalo bengene kwenye indawo yepassage uma uhamba ngathi uyangakubaseshi lihambe naye bengale angazi bafike bakhuluma bathini ngathi mase ngibuya
phela siphoyisa ena hayi sesikhulumile nanomalume wakho sizocela ukuthi nihambe noyilungisa lento le kuphi ekhaya La ngavula icala. sangalivula icala Mangaka amaphoyisa e-charge office. Sasikhuluma nabo bawu2 Amanye phela anti monke. ayengaphakathi angwazi ngwanakanga But cha ngisho wangena e-charge office. singangena La wafica ibhasi zakhona ngithi. Yebo. Aba le count le. yebo Kuba khona amaphoyisa ngala. ayekhona ukuthi angazi ayimangala Ngisho ukuthi phela uma ungena ngisho ngena endlini bayakwazi ukubona abantu nokuthi olimele lo mhlambe nangapho ukhona abakathendayo. ukhona ubhuti lo munye owenza kimi osamncanyana nje wathi mama ngiyambuza ke ngobhuti lo nakho ngikhohla mbuze nalo baba ubebhala ukuthini lapha yana kule affidavit Wathi mama kanjani? ngathi mama ubaba lo ngathi mina ena ubebhala ukuthini lapha kwi affidavit le ngimfice ibhala yini la de ibhala wathi hayi mama ayish wagcina ngangitshela ngokuthi yini le ayibhala yebo Wagcina ukodukele. Shuthi mase siphuma ke lapha yana ke bese ngithi mina ngizongena ke emotweni le kababa ngithi phela sekuthiwa sambeni siye ekhaya ngithe mashuthi sisahamba siye ekhaya mesihamba Seniphumile e-police station. sesiphume police station sesimapha Ngifuna futhi ukubuza again futhi. Icala amaphoyisa angakuvulisa. cha azange Amaphoyisa kephi? emjebheni Athi hambani niyokhuluma ekhaya. Waphuma khona wapha igazi onjalo. Yebo ngaphuma. Kodwa unobuzo ukuvula icala emshebeni. Yebo. Okay, ungaqhubeka ke. Sahamba ke mangiphuma kwi-parking bese ngithi ke mina ngisacela ukuthi bese ngithi mina ngicela ukuthi ngingene emotweni. Yabo ngithi ngizongena la kwi-van kababa kwami. Athi malume ngicela umthathe lo umhambise ekhaya. Hayi nangempela ngithi sena mhlambe uye egarage noma uyokwenzani kanti shuthi uyahamba uya la yakhona usehamba naye baba lo umthandazi wayevele ehamba naye vele esuka ekhaya sihambe nomalume angishiye ekhaya umalume Ngibuyele ekhaya nalo. ngibuyele ekhaya Awe nase clinic. mangifika ekhaya ngangakabuza ubuhlungu mangifika ekhaya ngingene eshaweni ngoba ngangihambe ngisanjalo ngingene eshaweni ngigeze ngisengilimele ngizwe ziqale nezinhlungu mangigibela empedeni ngiphuza amaphilisi ezinhlungu ayizisho inhlungu ukuthi ngila sekubhlungu namehlo ke manje ke nasemzimbeni ngezwe ukuthi ekubhlungu ngifonele angithi imoto anginayo ukhiwu bathathile uyena ke kho ngeveni bese ngifonela umalume lo ngithi yena futhi lo uma imoto yakhe ihamba angithi ifoni nami eseyithathile ngithi nefoni wayithatha ngithi lo baba kwami izingane zami zinayo inamba yakhe umfana wami ngithi mina ngicela nifone akufonanga futhi mina ngafonisa umfana wami ngathi ngicela ufonele umalume ezongithatha angise elentuzane nesibedlela ngoba sekubhlungu kakhulu manje athi okay ngeza manje ngicabanga ukuthi ngilele kuseduze kabi nje kwakhe nakwami athi ngeza manje shaye 12 shaye 1 luthi akafiki abeza nge-ambulance ukuthi qhelile lapha yana kuthina akukho la qhele khona kwi-ambulance kahulumeni ngicabanga ke nje nalokho ngangitshela ukuthi ngoba phela umalume unemoto uzongithatha angise lapha yana ezongisa esibedlela bese sifuna manje khona umngane wami engizomfonela osuka kaMashu kwazi wasuka umuntu osuka la kaMashu umalume engakazazi azafika ukuthi angithatha ngise esibedlela wangithatha ke umfana wangise esibedlela umfana ubhuti omngane nomfana wami angithatha ngise esibedlela mangifika esibedlela ke bengicheck ke bethola ukuthi ngilimele ngahlala nje usuku lonke khona sipho esibedlela eMhlanga oy isibedlela seyigwile vele angise khona ke lapho ke cha ngiyasho isibedlela seyigwile ngiyasho phela komhlanga uthi usuke enanda wena ngithi yebo kule clinic la kaSibo ngaya khona oprescribe awuni medical aid yebo okay angiseke khona afika ngishiyeke ngase ngithatha ifoni yengane ngoba ngithi ngangasena phone yenzela ukuthi ngikwazi ukuxhumana nabo ngathatha ifoni yengane le kasisi wami ngahamba nayo ngimfonele futhi sengifikile la ukuthi ngisesibedlela manje kanje udokotela athi nje udokotela nje ngeke akekho umuntu ongashaya unkosikazi wakhe kanje mvulela icala sizofona manje amaphoyisa azofika la azokuvulisa icala nganqaba ke mina ngathi mina ayi ngeke ngize ngikwazi ngicela ningiphi isikhathi yabo athi nje yabo umeki njobe sekaqala wakushaya usazokuphinda futhi njobe uthi wakakhomba nangesibhamu yabo kwesithathu
sofunda ngawe ephepheni. Ngithi hayi ngicela ukuthi ngisinde then bese ngiyahamba ngizovula icala. Kanti buyokwenza ne-police station eMthebeni? Angithi ngiyovula icala. Angithi phela base kuthiwe lapha nasihambeni siyokhuluma. Bafazi bey'gwili nizofa nifele emanyaleni ngenxa yokuthi nithanda into ezinhle nobumnandi. Nizofa nishiye futhi silandithi nehluphekayo. Nizofa ngoba niyakwazi ukuthi nihlale phezu kwamanyala. Nizofa. Yabona njengamanje ngisho iy'ngane zakho manje ziphila impilo e-toxic because ziyakubona iy'ngane uvuza igazi. Zikubona ngengane ngishaya. Ngibona nangesikhathi sesibhamu zabona. Zabona nazo zaphuma zabaleka ngithi. Yebo. But ngenxa yokuthi wena usho ukuthi uyabona ukuthi uzophuca ne-BM mhlambe nomusa. But you still namanje usoshayiwe wazodonsa nangama-extension elinifaka lezi amandeni. Donswa nangazo wabona ukuthi uyalimala. Wahamba futhi waya e-police station. Okay-ke benza abakwenzile-ke amaphoyisa asemshebheni nabaqashelwe emshebheni lapha nokuthi bavikele bona i-GBV. Nangudokotela esibhedlela manje standing for you ukuthi abize amaphoyisa, but still futhi sekuwena manje uthi and then ekugcineni thulele noza nenkinga. Yebo, ukuba wakudubula ngabe sila namhlanje manje befona nje ekhaya. Now they're starting to getting worried, yebo, because isikhathi. But-ke sinawe la, anginankinga, sizele wena manje u9. My mom getting worried ukuthi ngikephi. Okay, qhubeka ukuthi udokotela wathi uyababiza amaphoyisa. Sahlala-ke wathi nakhe mase ngirate ama-records vela khona ngizofika benginikeza noma nje-80 lesho ukuthi ngilimele kanjani. Angazi bizwa ngani leyo. Yeah, yonje yes. Ngize beze bengidischarge-ke sekulate-ke ngihambe mangifika ekhaya ngifika ubaba usaqoqa zonke impahla zakhe endlini. Balekela ukuboshwa? Angimazi uma ebalekela ukuboshwa noma ebalekeleni. Uqoqe zonke impahla zakhe endlini akekho uhambile. Wablock inamba yami. Hawu, nkosikazi njalo? Yebo. Wablock inamba yami. Kiba moto Uhamba nawo. KBM. Yebo. Wabuya wazolanda. I-driver enye yamakhosikazi ey'ntombi zakhe. Hawu, iregister ngobani imoto? Iregister ngaye phela ngoba ngisayiphume ngayo. Wow, yona yakho phela moto. Awunamoto wena. Why imoto ingabekho phansi kwegama lakho? No, Nkosi yami. Ziphi ingane manje? Zikhona zisekhaya. Kodwa nazo nje azikho right, engakusho nje kakhulu ukuthi sicela usizo. Sicela nje usizo kakhulu. Kwezomthetho kakhulu ngoba okunye nami angazi ukuthi kanjani. Inyanga usuyihambile zama usizo zingake ezakephi? South Africa kuphela noma nazo nakoMpumalanga nakephi nake? Mozambique. Sibe eMozambique? Yebo. Konje sobani? Ngihamba nomunye umama ngimtholile nje wathi khona ubaba osizayo khona. Wahamba eMozambique? Yebo. Imali thethaphi? Wanginikeza yena. Umkhwana wakho? Yebo. Malini? Kwakumali ngineze u30 plus ne-transport sakulapho. Wahamba eMozambique? Yebo. Wayifica inyanga yakhona? Ngayifica khona angathi kuba ngcono. Yafika yathini? Yafika yathi yena ubaba kwami uyazi yena ukuthi kungani kwenzeke kanje. Yebo. And then yena wazi iqiniso. And then Angasho nje ukuthi ena intombazane nani. Yebo. Ukufakazela kula magama akho ukuthi utheni? Thwele ngami. Yakwenzani-ke inyanga? Yakukhipha nje khona inyoka yakukhipha inyoka? Azange. Yayibona nikhonani? Yasho phela yona yathi khona lento lena izozama ukuthi izongisiza. Malini? Wethe u30, wethe 20, base siphethe u30 thina. Awukhokho 20? Sawukhokha. Wangena ngepassport ngale? Ngangena ngepassport. Washiya u20? Wabuya?
sabuya nokhokha-ke izimokolo-ke lezi-ke Zani manje imokolo? kahle zikhokhe emaphoyiseni laphana lamaphoyisa ahambe esivimba endleleni. Wasinda-ke lapho? Ngasinda isikhashana waphinde futhi kwabuya. Ziyephi iy'ngane manje? Basendlini ekhaya. Khona Kamashu. khona bani emzini wakho? Angazi khona abantu usifakele i-protection order lapha. Ingakho ngithi ngicela nomthetho usize njengoba sisenkantolo nje ngomsombuluko siyela lokho. Nini bani? Naye. Umyeni wakho? Yebo. Senifakane enkantolo? Yebo. Usekufakele i-protection order ukuthi ungangeni emzini wakho? Yebo. Ucele emzini wakho? Ngagcina last year. Isizathu sokuthi ungangeni ekhaya iziphi? I-protection order iziphi? Zithini? Into eyenzeka angithi bengigula engekho. Khona nje la njengoba ade ngekho. Ethi ngazi anginikeza imali ngithatha izinto ebengikubona ukuthi ngifanele ngidayise sase ngidayisa. Wafika-ke usho ukuthi mefika wafika wabona ukuthi khona izinto ezingekho. Nakhona lokho futhi kwangixaka ukuthi ufika kanjani. Okay, before sifike lapho ngagcina-ke nami sengibona ukuthi akumele kwakhona omunye umama nje wathi uyabona nje uhlukumezekile kodwa wena awufuni ukubona ukuthi uhlukumezekile. Hamba umvulela icala lo baba lo. Wena uhlukumezeke ngayo yonke indlela. Yabo. Umbophe ngahamba-ke ngayo umvulela icala-ke. Masifike Elani icala walivula? lokuthi wangishaya phela. Lelo nqaba ulivula kudokotela? Yebo ngagcina ngilivulile. Yes, kwasokwenzakalani? Mangilivula kwaphuma ngebhayili. Lambopha? Walivula kephi? Ngilivule last year cabanga. Kephi i-police station? Ngavula khona ngaqala ngaya Khona kephi? ngalivula khona eMtshebheni ngaqala ngaya Durban Center Yes. CR ngaqala ngaya CR ngaya khona ngoba anginalento ukuthi wayethe yena ngeke azaboshwe eMtshebheni futhi no connection khona ngendlela ayichaza ngayo. Okay. Mangicabanga ngaya lapha ngafike ngathola umphathi wakhona ngamchazela sonke istory ngamkhombisa nezinto esezenzakalile wafona-ke wafonela umphathi wakhona uPhesi Stage wafika wadriver beza kumina lapha. Umphathi wesesitela eMtshebheni? Yebo. Lo mpofu? Yebo. Okay. Wafika basho basho nje nolecala leli nje li serious lo baba nje lokudinga ukuthi aboshwe kwathiwa ngenze kufake ne-protection order zonke lezo zinto. Kwasho ukuthi angithi asimazi ukuthi uyabaleka. Yabo uyabaleka. Uyabaleka nje ngisho ifamily yami imimfonela ifuna ukukhuluma naye akafuni ukukhuluma. Akaze nje ukuze kube khona i-meeting nje selokhu kwenzeka lento le uyabaleka nje. Uzamthanda umyeni wakho? Cha. Alisekho uthanda? Hlobo. Uma ngabuza ne-BM Sithando Steel. Hlobo. Mana-ke dadewethu khona into kwayikhuluma lapho lokho lethiwe wena kumina. Ebezenzeka egcekeni ekhaya. Okay, uthe mesehambile-ke ekhaya saqhubeka sahlala ekhaya. Into ebiyenzeka-ke ekhaya besine-security kuno-anti osizayo. Singalali nje endlini. Indlela lapha? Besilala khona endlini kodwa bengalaleki endlini phakathi. Lokwenzakalani? Uthothi ekamereni lami ku-insult thothi ngilele ngizokuflasheka i-toilet kuvuleka amanzi ngilele mina. Yabo. Ekitchen uhleli uthothi asiphekile endlini. Uzokunuka ukudla kuthosiwe la. Imizi yasemzini yathi igaqene ngekudla okuphekwe lapha kuzwakale la kwami. Yabo. Bakuzwa nabanye ukudla? Nabe ingane lezi ngibatshela ukuthi hayibo ngitshele ngisho aunti ukuthi wangalenaki. Ngithi hayibo Wakephi ngale? Wangaphandle. Wathola bani? Wayetholwe yimina. Wathi umuntu wangaphandle nosonze lokho bebangaka abantu South Africa abadinga umuthi womsebenzi? Ubehlala emakotishini ethu. So efuna umsebenzi. Ngase ngamthatha-ke wasebenzela-ke. Okay. Yebo. Naye akuzwa ukudla? Azi naye ethi naye mama uyayikuzwa naye. Uyena lo ohamba naye ngaphandle? Akuyena. Okay. Okunye nokuthi nezingane khona nje la engafica khona ingane lele phansi ngoba bese senginovalo ngithukile lo munye ngithi nomunye nekamera yakhe nomunye nekamera lakhe lezi zamantombazane zokuthi uma ngisimficulele phansi ngimvuse angazi ukuthi ulele kanjani phansi. Yabo. Security umfice? Ngimfice ngimlele ngimvuse ngimbuza ukuthi ulaleleni phansi athi hayi akazi ngibonisa ngathi akazi vele uthi idekile ngimiyeke ngimqubule lo mncane empedeni enimzala naye
Lesimzala naye lo wethu. Futhi naye lento iyamthinta. Angazi. Cha phela nakho umfica phansi. Yebo. Ngimbona ukuthi lento le ngathi akayazi kwena lento le ngibuyisele embedeni ngimgqokise alale. I-security ke nje lalihlezi lenhlanhla lalisindisiwe. Lalisonta kulamasonto lawa abasindisiwe. Lahlezi lithi ena ngisho kuma camera ngangilibuka. Ihlazi lithandaza lapha nisikhona into engekho right la egcekeni. Ngiyabona ke enye ke futhi le yenye abantu ba security kulhlungu bafesi ba security yabo. Yabona ukugada ngiyalinganisa ngisho kulo muzweni ngiyabo. Yokuthi mawe security uyogada emzini womuntu okuthiwa uthwele izinto ezibonayo la egcekeni kwenzakalani ungekwazi ukukhuluma nobani because phela mawe security sofuna umsebenzi upostiwe angeke bakushintshe because ngoba nakho ufuna ukubaleka yabo. But nakho ke ndobushwe ukuthi ubesindisiwe. Athi umbone kwicamera ethandaza. Ngibona hamba nje futhi egcekeni hamba ethandaza. Kokunye athi nakhona nje lawo sokunzima khona nje kakhulu. Hayiwa kukhona la unzima khona kuvele kucisha ama lights wonke egcekeni. Ngaphandle umuzwe wethu umkhulu. Ama lights acisha wonke. Phela umuzwe eyikwela niyikwela. Hayi angikwazi ke. Cha uyasho umuzwe omkhulu likusho wena. So acisha wonke ama lights. Amfonele ubaba lo akwami amtshela ukuthi ena sinenkinga la ama lights awakhanya and manje akusebenze kahle uba ngizongaboni isigebengu yabo kanti makhanya egcekeni lonke ngizokwazi ukuthi ngizokwazi ukubona yabo lonto le amtshela ukuthi tshela abaphathi bakho bekuthengela ithoshi elikhulu awuzelanga wena izinto zokuthi ufuna ukumtshela ukuthi ngenzeke shembe wena wa security leyo nto le angitshele athi nayi mama ngizamile ukuthi ngimtshele baba wakho ukuthi asisize angasize kwaba khona nesikhathi ke la kwafika khona imoto washo futhi nawe sebekuyinkabi lezane beyifikile ekhaya ithe ngoba nenkabi angazi kwasho yena ngoba ngangilele mina ngikade ngiphuma esontweni ngikhathele nje kuyisunday wathi uzamile ukungifonela ebusuku ukuthi ena khona imoto engayiqondi kahle efike yapaka nje yapaka maqondana negate yacisha seyisuka lapho yahamba kancane esikisi uthi kwakwabo 12 kanje yaphinde yabuya futhi ngabo 1 thimi sibuya yaqhamuka ihamba ngo reverse yaqhamuka ngo reverse seyimoto yaphinde yapaka futhi egateini acisha ama lights yathukuma sisuka futhi yahamba wayishutha ngoba wayishutha ephezulu wayishutha phezulu ngani endlini umuzi esitezini yebo wayishutha wase wasendela yena ubaba lo ama message ukuthi baba kunenkinga ngoba uthi wasendela nami wasesendela nobaba ama message uthi ubaba lo wathi na hawo okay wangayithatha nje leyo nto leyo serious uthi ngase ngitshela ke ukuthi ngafonela ku dadwabo kaManga ngamtshela ke ukuthi mase wenzakala ukuthi nokuthi ke manje sekukhona nemoto kanje wathi hayi ingane yami nalo muzi kufama lights ubaba wakhe akafuna ukwalungisa nele moto lokho ifika ngizogcina manje nifa nezingane ngoba angazi kwenzakalani nale ndaba le cela ukuthi ingane yami nibuye nize ngala nalezi zinto ezenzakalayo nje zezingane kwamina ziyangigulisa ngoba khona isikhathi nje la umama mncane wamayizenyuka ayolala nathi ekhaya ngoba sesithi siyasaba icala kwenzakalani ke ngalelo lodwa wagcina ulivuleni icala ngaliwithdraw ke icala ke okay withdraw futhi imake cha ngihleli phansi ngimi kuthi ngilivula icala ke mangilivula icala kuqale phansi ukugula ke uqale phansi ukugula ke manje kubuye ngalendlela le akekho umuntu ozongisiza ufuna ngicele kuyena ngibhalele ngibe ngefoni yengane ngimtshela ukuthi ngiyagula kanje athi ena angeke nje ngikwazi ukuthi ngisize kanjani ubungivulele icala ngizokusiza kanjani njengoba ngithole ngivulele icala ngeke ngize ngikwazi ukuthi ngisize tshela labo bakuvulele laba becala ukuthi abakusize bona yo ngisoda nkosami uzenza kanjani caca ukuthi yabo manje ufuna ngiliwithdraw phela icase khona ngizokwazi ukuthi anginikeze imali ukuthi ngihambe ngiyolungisa icala walisola ngaba kwathiwa nali temporary yeah bazol withdraw
Bangakubuza izathu sokuthi why withdrawing the case? ngabangibuza ngabatshela. So umeli wamathi nje kwangamele beze beyisho beyivume leyo nto leyo ngoba wafuna bengitshela ukuthi mina ngonkosikazi wakhe kumele angisizile akungabi izathu sokuthi ngili-withdraw i-case. Ba-check-a ke bathola ukuthi vele i-case isa-on, so vele nami ngiyaqhubeka-ke nayo. Okay. Yebo. Khona kona usafisa ukusho? Akukho mhlawumbe okunye mhlawumbe sengikhohlwa ngoba kuningi. Nabantu bakaThuleleni khuluma nabo ucela usizo. Nkosi yami engicelayo kakhulu kubantu bakaThuleleni, ngicela ningisize ngithole ubulungiswa. Lo baba ungihlukumezile kakhulu and usazoqhubeka futhi ahlukumeza abanye abantu besifazane. Lokho ngizokusho. Nalabantu ahleli nabo besifazane beyazi nabo ukuthi lokho akwenza kumina after isikhathi singaka 20 years ngihleli naye nakubona usazokwenza lokho. Kungaba mnandi manje kodwa usazoqhubeka kwenze. Bese ngicela ukuthi ningisize ngikwazi nokuthola abameli abazongisiza ngoba lapha enkantolo usuke ebukisa uhamba nabameli nga3, usuke ehamba nama bodyguard. Ukhathi matlali nje lapha enkantolo kusuke kubukwa yena nje. So ngiyacela ukuthi ningisize nokuthi ngikwazi ke ukulapheka kule nkinga le enginayo. Ngiyacela bese ngicela nokuthi abantu bengangijaji bengakhulumi izinto ezizongilimaza ngibe ngivele ngilimele. Ngiyacela kakhulu. Nokuthi ke nje nabantwana bami bethole nosizo keke ngoba kwabona kubalimazile nje kakhulu. Lokho kufa kokuphethe kufa koni unibatshela. Angikwazi igama lakho. Cha behe phela ukuthi ikufa kungiphethe. Ngisengifisa manje ube specific kubonda ucela usizo. Ukufa kungiphethe engakufakelwa umyeni wami engishade naye. Ngicela ukuthi nje ozokwazi ukuthi angisize lokugula lokhu kwezilwane yonke leyo nto leyo. Ngiyacela ukuthi ningisize. Lento singenza ukuthi ngihlezi ngiyivalele angisakwazi ukuhlala nabanye abantu ngoba senginokuyingeza kwesinye isikhathi. Ngiyacela ukuthi nje ningisize kakhulu. Nabantu bomthetho bengisize nabo ngoba nje ngikwazi nokuvikeleka ngoba angisaphephile kahle. Ngiyazi ukuthi uma ibona le video le usengenza nanoma yini ukuthi ngiyam-expose manje. Ukuthi abantu bazi ngoba mhlambe bazi iside li-wrong noma khona abazi lutho. Nabanye bebengibona ngasekho emshadweni wami bazi oku-wrong kanti mina into engikhiphile emshadweni wami ngikhisho ukuthi ukugula lokhu nengxabano sibe nayo ngenxa yenyanga nokuthi angitshela ukuthi inyanga yakhe ithi akathathe isithembu abafazi abawu3. No kulungile siyabonga sisi kuhle kubike ukushiya inamba kuma social media platforms ngoba phela uzocela usizo wena. Thina okwethu ke njengoba ngisho ke asona inyanga sibona abathandazi asibona abelaphi bendabuko asibona abameli but is only just ukuthi phela ma office uthi nami mfisa ukuvela kaThuleleni singakuvalela ngaphandle as much njengoba nawo wonke umuntu ene right of reply mhlawumbe kusasa athi nomyeni wakho nami ngicela ukuzoyiphendela ukuthi yebo lo nkosikazi ungiqambela amanga yebo but naye futhi sikwazi ukumhlonipha that's why singafunanga ukumention igama lakhe yebo because lokho kuyi-concern nakuyena because nisashadile kunaney'ngane nisahamba ney'nkantolo. Yes yebo but ke wena zicelele usizo nokunarrative istori sakho ukuthi yini ekuphathe nokuthi ucela usizo lokwelashwa ngokufa kokuphethe lokho kade ukuchaza ukuthi uphuma ilwane ezohlobo olunjani ngaphansi. Yebo ma. Awumphinde ngisho? Angazi muthi 100% sengisho ukuthi thina esikuzelela. Yes that's why ngithi ke kukhiphe konke ofuna ukucela kubantu bakaThuleleni nakubantu bonke nje abangaba nosizo. Uma ukuthi usukushilo konke uyagcwalisa usengishilo konke. Akunankinga. Nokuthi nje uma ngitholakala nje Nkosi yami ngithule noma ngilahlekile noma kwenzakaleni kuyobe kuyena anginazo mina izitha. Anginazo nje izitha ngoba ngiyazi ukuthi ngeke vele lokhu kuzofika kuyena ukuthi lo nkosikazi usekhuluma kanje and akekho umuntu obekade azi. Umuntu obekade azi uma nobhuti wami abekho abantu ade bazi mhlambe nabanye omama ke engikhuleka nabo kabade bekwazi lokho.
ngiyacela nje ukuthi ningisize nangakulokho ngikwazi nokuvikeleka. Uyathandaza? Yebo ngiyathandaza. Uthandaza kakhulu lezo. Yebo. Ney'ngane zakho uyithandazele. Yebo. Ngoba isikhathi ubhekene naso sidinga ukuthi uqine. Yebo. uJesu nje lo somkhohliwe. Ngithembe kakhulu-ke manje. Yebo. Kungangenzeka ngemithi kodwa yena uJesu khona. Yebo. Mina ngiyamaziko wakithi eNazaretha, phela ngwaseNazaretha mina. Yebo. Ngihlala eSoweto mina. Yebo. uJesu leli mthandazaneni owakithi Yebo. emzini omkhulu eNazaretha. Yebo. U-Alpha no-Omega. Qine mthandazweni ngoba usuyihambile inyanga. Asisho ukuthi-ke lezi osuyihambile azikho ezingaqhamuka ezingazikulekelela. Yebo. Qine mthandazweni ma. Yebo. No mama ngiyacela bakuthandazise. Yebo. Siyabonga ma. Yebo. Sengavala. Angavala. Yebo. Mama ifuna inamba yami anginankinga ngabanika. Angizwa? Ngisimama ifuna inamba yami anginankinga ngabanika. Ufuna ukuyishiya lana mfana? Angazi wenze njani. Noma bazokhuluma nawe. Ngokwamfana ngikuvikela. Okay. And noma sebevela bazokhuluma ke sengikwazi ukuthi ngixhumanise nabo ngithebo. Yebo. Yes no South Africa siyabonga naloke udaba lukaSisi olusilethe la nje bakusebusuku namanje ke ethe namthweleni ngiyacela ukuthi ngizoveza isikhalo sami nokucela usizo ku-platform yakho yokuthi ngikwazi ukuthola usizo lokwelapheka nosizo lalicelayo lomthetho. Siyacela ke makukhona abangamlekelela kanzakwethu ke bavele bephakamisa isandla sibaxhumanise nawe dadewethu yabo. Thina ke egameni lenhlangano ithuleleni sithi nje siyanithanda nizigade niphephe bafethu niphephe isikhathi esiphila kusona isikhathi esinzima kakhulu. Mina ke Bhutuzwa kaMkhwanazi ke nenhlangano ithuleleni nethini yonke siyabonga nisale kahle emakhaya.